Ngixosha. Ule one Okay, azokhala namafonini sekhuluma njengopistol sometimes ngicobhala yami silent ngizapha Lobe kaya yakho Hayi ngoba nje uthi indaba ezisa awuqama ma. Kusho ukuthi akuyenzi into ebhecela. kunjalo. Akubusoka uqhamuka. Hayi kodwa. Kodwa usoba umuntu ombona ukuthi uthinta into ebona. Shawa leso sikhathi guys. Sesihlenge ngokuthi ngathi Indaba ezisa uthinta. Zala yakhala leyo phone icale lapho. Ihlukile kula manje la. Into engiyithandayo lapha la manje Facebook. So ezokhala lahlawula phela ngasahlawula umuntu. Ngingahlawula ezokhala mzala le. Cha ungasayifaka nyawo, ungayifaka konke okusalele. Bebe khona ezokhala, ngibe khona uhlawula. So 117 bagezisa kakhulu. Wemzala ufaka ifoni yami encane lapho kusalena. Mzala ezokhala nje mzala uyiphule lapha. asinafaka konke manje. Hayi kahle Ona kono zomnyama. Dalaba. Bazohlala isikole ngamadada. Ayethu so 150. Yazi ukuthi heqe. Amathuba bawuthi la ukuthi heqe amathuba ubhekele ukuthi heqe. Shutdown aqala. asifune icala la madoda. Ngophaka Ifoni ngiphendule kahle. Ase-end lesson. Hayi angayithinti lapho manje ngimesha phaka nini ka? Wena uqinile phela. always sitting on the sequence. Yes, we always sitting on the sequence. Yes, I'm always sitting in the bracket. Yeah. Nathi indawo yami mina. Yamkhunjini. Yamzala nansi angazi namhlanje umuve. Basibonsela la phela. Ngisahlala. Ngeke. Sometimes uzakuphatha Ubona ilutho yakho le. Sibambezela mfowethu. uhambe naye hamba nedlwane wakho. Yasibula esikhundla lo. Yena phela Ufunani basicebisa wena? Ngoba phela kuyaziwa. Sondela mthembu lapho. Utshela la. Yabona lezi zinto bengangibo. Ngazosondela lokho njani. Hayi khulile. Kanti ufuna sifuna abantu Izinto zosuka ngale lisawula bethi kahleni kahleni. Hawu uyavela khulile. Amafoni nje ngifuna ukuqondanisa kahle ebambele i-level. Ngalokhu lokunyaza asitulo kusithi. awufundile mzoli. Yabona bangithi ilokho zami. Ama-shoulder. Ama-shocks. Cha. Yini manje? Asibani mic namhlanje. Mphathi esethi cha. Choose uthi asho cha. Namhlanje asibani mic. Ungalawo yavethu file. Ukhuluma ikhala ngokuqala. Yadangala ukuthi khenyo baphathi bakhuluma kanjani. Ka uyavela kuyala ukuthi. Athini kwa abantu bakhela njalo. Naba 40. Awuhleki nami. Nami mphathi. Yini wenza kakhulu nami? Ngiphokushintshe. Uhleka wedwa. Angibali lapho mina. Nganja wethi niyaphila. Indaba ezisa lo omunye wabaphathi besikhungo. Ngiyathokoza niyaphila cha. Siyabonga nokuthi nisilandele nje nize nibe baningi kangaka. Siyacela ukuthi ningayeki usilandela nisibheke na ku Facebook. Isigungu seyinsizwa ku Facebook. So namhlanje kalikho icala besinalo elika Zombengane. So so latha la icala lencane lakhokho lathethwa and then namhlanje bekuwukuthi akhokhe simfonelileke wabe sethi uzoyifaka imali. Namhlanje sithi icala lingekho into ekakhulukazi sinibizele yona la ukuthi sizokwazisa abantu nabasupportayo ukuthi siyahamba siye eMabhidla esikoleni oLundi ngeviki elizayo mayelana nesikole eMabhidla isikole yayifuna izinsiza zokusebenza amabhodi lawo 20 so imali ke amasente sekuhlangene kancane so nesigqiki sobe sihamba ke siyakhona so ikhona esonazisa khona lokho namhlanje kodwa ke asilivalile ithuba la ukuthi noma ubani osafisa ukuthi asisize engasixhasa asisize sambeni siye khona nothisha base Old Mill asibakhohliwe ukuthi ena siyeza kubona masibuya oLundi
So bese sesibuyela kubona. Ngiyathokoza cebisa. Labezithi. No problem mfethu. So lesho kubanish. Ngisho uqizile. Khona inkukhu la. Cha bathi ngiyaqolisa. Shayela lolile mfethu. Yo, okay. Sawubuya. Oh, Hey, mfowethu. Asidlala somdende. sizobuyela Ngeke somdeni. uzobuyelana mfowethu. Asidlala somdende mfowethu. Manje sikhuzele isigqoko khona manje mthembu. Yini ufuna ukukhuza? Shonele. Ngizonqola sangqa mfowethu nesitofu. Siyashisa. Khana ukuthi kancane. Hayi indaba esitofu. Ngathanda kodwa basedliwe. Kodwa basuke ngasashisa. Ayaxolisa cebisa mfowethu siqhubeka. Awungaphindi uthi shit ensizweni. Yeah, but shayela lolile. Ikhona lamthuthu. Ayekukhuza mzweli. Ngasiboni. Bafowethu sibingelele. Niyaphila. Hayi siyaphila nathi. Bafowethu ngicabanga ukuthi usebingelele indaba ezitha. Wabeka la beka khona. Namhlanje sihleli-ke. Akukho cha. Sizolungisa nje. Ukuthina ezinye into sikwazi ukudlula kuzona ukuze sidlulele phambili ngoba kunohambo nje esinalo indlela kufanele ngithi nje indlela esekufanele sithathe ukuze siqhubeke bathi nesilungu ama-mission ethu bafowethu ngizoqhubeka nami ngidedele iy'nsizwa ukuthi iqhubeke zibe Hayi ngiyakhuluma kangangekho abakhulumayo. Khuluma bro. Ngcono ucebisa uvule ikhombe insizwa ngoba khona indoda eyaziwayo. hayi ngicabanga ukuthi asivele sihlale kuwena nginazi mfowethu njengomuntu mhlampe othe iy'ncwadi zafeyila kuyena mhlampe sosheshe sibe nenqakithi yami. Cha bafowethu umntaka bingelele. Ngibingelele nabaphathi ucebisa nomfowethu undaba ezitha ney'nsizwa esihleli nazo zesigungu. Ngibingelele nani nonke bafowethu enikhona. Cha incwadi yafika ebuye eMabhidla High School silena-ke emahlabathini. Ngangena. Hawu. Singakezwe ukuthi ubani. Simbona bofowethu. Yawa. Yona. Niyophela njani? Sihleli isiguli. Ngiyexolisa ukuphazamisa. Ngisakubuza ngomsolo wami. Oh yes, so something yes. Okay, so. Oh bafowethu isikole ke singale emahlabathini. Kanti usuphumile somlapha. Sokuphumile kwesikamlapha ukude esikoleni eMabhidla. Kodwa wesikazungu. Yebo so bafowethu ke sekukhona esikuhlanganisile ingane zayicelelwe kunesifundo esisha se drawing. So kucelakala ukuthi abafundi sibalekelele ngoba kunzima ukuthi befunde uma ngabe lezi zinto abayicelayo zingekho. Nangempela ke yafika incwadi yafika kanti kumatasa ziningi ikole bafowethu ezibhalayo kanti ngifisa kungene bafowethu endlebeni zenu. Isigungu asikabi sezingeni lokuyosupporta financially noma ukuyofanda somewhere. Isigungu sihamba nje ukuyoxazulula kuyokwenza ama motivation ukukhuthaza abafundi ukubatshela ngemfundo ukuthi baleke kangakanani ukubambisana nothisha ukwakha ikusasa lezingane zenu bazali njengoba nibhizinisi abantu abasebenzayo neabantu abazamayo empilweni. Thina ke sisigungu sizogqoka ingubo yenu ukuba bazali siyokhuluma nezingane zenu ukuthi nansi into right nansi into wrong. So ke isikole sangena sifuna into edinga imali kwasho ukuthi nesigungu akukho la isithatha khona. Asiqashiwe njengoba siyakulisa isikole sihambele ngothando lwethu ngokuthanda isizwe ukuthi asikhande isizwe sikhiphe odokotela sikhiphe ohulumeni sikhiphe onesi sikhiphe sonke isifundiso ngaso sicabanga. Sizohamba ke sesilinde usuku othisha ukuthi besitshele ukuthi luphi usuku okufuna size ngalo. Kodwa emabhukwini awu20 ayeceliwe mzala ngocela bafunda ama comment mawulive. Emabhukwini awu20 ayeceliwe awuhlanganele u20. Sayisithi kunokuba sigcine singahambisi lutho asihambise lokho okukhona okuhlanganayo. Ngalawo mazinqondo ukuthi makuthi ukhona o10 usangale add ibhuku elilodwa noma amabili amathathu sivula izandla mhlawumbe siyofika siphethe 25 ibhodi into ezokala mfowethu leyo. So emabhodini adingakala awufumanga lo20 abawucelile sizohambisa lokhu esikwazile ukuthi sikuafford sisigungu nokuncane abafowethu abathe bakuphosa lapho njengamanje kunini ngiyabonga bafowethu. Ngibingelele bafowethu cha uqizile lo mfana senkani. Bafowethu mina ebengacela nje bafowethu noma ngiqale ngibingelela bafowethu ngibingelela abaphathi okuzidla nondaba ezitha nabafowethu esamalunga nabesigungu. Bafowethu mina
isicelo sami sisodwa njengamanje sokuthi ukuze sihambise into ewumthanyana nabafowethu khona bakufakayo ngicela bafake 550 akhumbula siyacela mfowethu uma bekhona mfowethu abanye futhi abafisayo ukuthi besilekelele ngoba sifuna ukudlula kulento singabe ngathi sikhusa abantu abamanga asikuthandi lokho asiwaphila amanga mfowethu ngeke siqale namhlanje ukuphila amanga siphile into esingayazi sicela abantu besilekelele bafowethu siyoqeda le nto yasesikoleni sihambise lokho kokucelwa abafundi nothisha babo ukuthi bacela sibalekelele sicela besilekelele bafowethu ungafaka lo 20 rand 50 rand 3000 muna amandla million 200 awuthula kwanikezwe ithuba lokukhuluma hayi ungafaka mfowethu lokho kusemandleni akho ungafaka lo 10 rand mfowethu usilekelele kuzokwazi ukuthi lokho esinakho nathi sifake lamandla akho mfowethu alekelele mfowethu ekuthenini ikusasa lengane nalo liqhakaze ngoba ngicabanga ukuthi osiza izingane eziningi lezi insizwa kusebenza ifana Chayishi abafowethu. Ngiyacela abafuna isilekelele mina ngeke ngize ngikhuluma kakhulu bafowethu ukhona umuntu okhuluma kakhulu. Ucebisa mfowethu okhombayo. Somdejo Ungwani uthatha apho kudlulisela. Bafowethu hayi. Umsweli inkulumo. Angithi ufuna bese ngathi ngikhuluma kakhulu mina. Ufuna bese ngathi uzuyasha nasegcina ukhomba into okhuluma kakhulu. Ukuthatha lapho ukuthi ukhomba into okhuluma kakhulu lapha. Awusile nje manje yini? Usomthethisa kodwa phela ufuna ukuxolisa kahle. Ngiyaxolisa ke nonga. Xolisa sangincanceni. Ngiyintombi yakho manje mase ngizokuncela. Oh, Ngoba ngiyaxolisa. Sekudlulisela. yini nabo sengivulela iscash Ngoba ngithi mina besibayeke bekhuluma Basibayele nisho mase niqedile. Sengixolisile mfowethu. Manje sekufanele ngize ngimncenga ukuthi ngixolisa umncenga. Kanti manje ngisemzweni yakhe manje ngicandana naye. hayi mangifaki mina ngona ngikhuluma naye. Cha ngikhuluma nawe. Ngingangqedi yakho mina ngiphazamisa isigungu. Mpendulo. Ngihlonipha kabi isigungu mina. Sinikele Cha ngiyamhlonipha ngiyahlonipha bese ngixolisile. Khuluma naye Kodwa manje kufanele ngenze njani? Ngixolisa kumncenga manje. Ngiyintombi yakho mina. Cha ngixolisile nje. Sekufanele ngixolisa kumncenga manje. Ujawu kahle ngoba. angazi Khuluma mfowethu lokuzana. Seniqedile. Siqedile mfowethu. thanda usuqedile. Usafuna ukukhuluma umsweni. Cha singaqhubeka cebisa. Khuluma somdeni. Cha ngibingelela bafowethu sinamukele nonke lapho kwipanel ngibingelela nabafowethu esikanye nabo la esigungweni. Okuningi ke sebekubekile abafowethu ebanidlala udaba ukuhlukahlukana kwalo. Siyacela ke nje ke ukuthi abanamandla noma ngabe ungakanani nabo bangakhona ukuxhasa ngesixhasa. Sikwazi ukuthi sihambise lezi zinto zokusebenza le ngakithi olunye emabhidla. Ngicabanga ukuthi ngeke ngande kakhulu ngoba vele abafowethu ngithi bese bekuchazile konke okuningi. Cebisa. Ngakuqhaza lapho. Msweni. Songabeka pho. Uzodinga uhleli phansi nje. Uzodinga nje futhi uhleli phansi ngoba ungekho nomuntu uzosecaleni nje okusho ukuthi nginembudla isikhathi. Yabo. Nembudla ayika. Ngisamkaleleni isikhathi. Hayi ngeke. Isikhathi lapho ngeke. Ayisomfana stopwatch. Kahle bakho. Nembudla isikhathi. Uzithintuthutuya ngizophatha ufuna hlale phansi. Lo muntu lo hayi kahle. Ngeke lo muntu isikhathi ukuganga. Cha, bona konke udlala ngabantu. Angidabule ubangihleli kanjani kumanje. Unembudla isikhathi kahle. Yabo manje Ngiswela sidlala. Kunabantu kunomuntu obuka ekhaya odela idatha lakhe futhi yazi. Musu ukufuna ukuthi wena ufuna ukuxoxa indaba zakho. awu Shortcut shale lesi udaba esize ngalo la. ngwani shona lokufuna ukusho kumina. Nawe kwangibona ngixoxa indaba zami ku live. Lento ibingekho ngami. Ibingobani Ngizwe isikhathi So usuthi wena kufanele ufanele bahlele nedatha. Kodwa ukuthi manje ngihleli kakhulu. Abazali ukukhuluma bazokhuluma abaphathi. Okay mfowethu, ngiyaxolisa. Cha, nganza kwethu ayingibingelele ucebisa futhi ngiyaphinda ngiyabingelela indaba ezitha abaphathi besigungu nani ke malunga esigungu ngiyabingelela mina nonke. Bese ngiphinda ngibingelela kakhulu ke kubathameli abaye badele idatha nesikhathi sabo uma sekuthiwa isigungu sesihleli. Lokho nje ngeke sikubukele phansi futhi sikufela mathi. Ukhulu lokho enisuke nikwenza uthina nasezweni. Funa nikukhumbule nganza kwethu ukuthi ngelinye ilanga anisweni ngakwenzela anjabona into engizama ukuchaza. Yabona. Khuluma. Ngizama ngabe
wathi ngilindaba ezithatha kakhulu. Talk. Let us talk. Okay. So nganza kwethu ngizocela ukuthi nikukhumbule lokhu ukuthi lokhu enisuke nikwenza ukuthi nihlale kulo live noma kulabo live wabili lo ka Facebook ikakhulukazi nawo lo ka TikTok. Asikhumbuleni ukuthi anenzeli uqizile, anenzeli ucebisa, anenzeli indaba ezitha. Abantu phone. Sometimes ucofa ifone bathi ngikhuluma. Mina ngicofa ngathi khuluma wena. Ufunda ama comment. Kusho ukuthini ukuthi Ufunda ama comment. Kanti samafona abalo basenzela khona ungaphazamiseki. Somthetho ngitshela kanjani wena? Amafoni akusilent ukuthi amafoni. Ubani lombona wena obuka ifone obuka ama comment. Somthetho ukuthi Wena ulenza iphutho obwazi uxolisa. hlonipha abantu bengephandle. Ulenza iphutho obwazi uxolisa. Uyahle. Wena ungawethu nje. Manje mangawena usho ukuthi idela isikhungu. Lalapha kwamphela. Hawu. Ngiyacela. Igama lesintu. Sis. kumele uhluthe ababili manje. Wathumela manje impela. Ngikhulumile futhi le yini ngifuna ukukhuzwa njengengane somdala. Amafoni ongene silent before kuhlala isigungu. Ngifuna ukutshela yonke into mfowethu. Amsolo yabona. Uyibeke wena. Umcebisi uyafunda ama comment. Uyibeke wena. Bona abantu bona ngomfoni. Ngizofunela nointombi yami. Sangifuni. Somdala. Nawuki una undodana umlayela lapha Amlayele public usufuna. Lutho public kanjani manje? Asilinde nulokhunje somdenja bafuna. Sidlule kuyena. hayi bafona uyangikwazi ukulisa umdenja vele abantu engifuna ukukhuluma nabo ilaba abakulayo. Sisa kalindo sisho ukuthi ngapi. Siyamlinda Nkosi somdenja. Uzokhuluma kanjani ngapha? Mhlawumbe khona ozoyikhuluma akudinga ukuthi ayicoshe. Uyakezwa nje ukuthi somdenja ucofa ifoni sikhuluma. Cha ukuthi concentrate. Angithi nje ukuthi ngothulisa ababili silungisa lento yakhe sakhona into yenhlawulo ukuthi nje alungise igama lakhe njengamanje. Yabo. Discipline. Manje wena ufuna ukwenzani? Uqhubeka ukukhuluma engakafiki. Hayi mfowethu angizoma ngicela ukukhuluma kodwa ngicela ukuncenca abantu ukuthi kunekhasi eli Facebook. Nganza kwethu. Mina angeke ngiphatheke kabi manje ngafuduka ne Facebook bangaki manje lokhu njani bakucelisa About 398. 400 lo. bawu 400 Yeah. baningi lawo bantu bafowethu abahleli njengamanje abathamela isigungu ukukhombisa ukubaluleka kwesigungu kunekhasi ke lapha ku Facebook elibhala ukuthi isigungu seyinsizwa lelo khasi bafethu ucala lisebenziseni kakhulu lelo khasi nilifollow lelo khasi libhale ilokhuzane inkinga enizibonayo esigungwini nezinkinga nani eninazo siquseni uma ubona ukuthi inkinga yakho ijule kakhulu ngena kwi-inbox sizoyithola thina kwi-inbox bese sikuthinta uzoshiya nemininingwane yakho bese sikuthinta sixoxisane nawe sibone isisombululo ngoba akekho umuntu esimdinga ezoba nalento kuthiwa yini ngesingisi ukhwantalala ngesizulu ayekho umuntu esimdinga ezoba nokhwantalala zikhona insizwa injobe enhle iyona kahle ethungelwe ebandla uyabona kunjalo nomngane sengicela ukuqhubeka ke ukucebisa ngoba usebuyile umthembu baphathi labezithu Qhubeka msho. ngicine kubona ngosana okay nganza kwethu ake ngiphinde ngicizelele ekuthenini ukuba khona kwenu ku live kuthina kusho likhulu bengithi ngicizelele ukuthi niqaphele nganza kwethu ukuthi ukuba khona ku live akona ukuthi wenzela oyedwa wethu la iFave uyabona into thina esiyinqenqayo nesizamayo ukuyenza ukuthi sisonke nani nje bani baningi ngaka ku live sibe yizwi elilodwa njengoba nisibona nje sihleli la nathi ziningi into ofuna ngabe siyazenza kumanje ngiyambona uNdlovukazi usemabhodweni ufuna ngabe kahle uyiqhubekela nje namabhodwe ngendlela eright kodwa uzama ukubalansisa abe ngapha abe nangaliya so ngizama ukuthi ngenza wethu kulesikole esifisa ukuya kusona sasemabhini ukuveza uNdlovukazi ukuthi isigungu asifandiwe umuntu isigungu asinayo imali yokuthi imelane nezinkinga zezwe isigungu asinamali kahle iyo into engizama ukuyichaza leyo
So njengoba lezangane zaseMabhidla nje zafaka isicelo sokuthi zicela ukulekelelwa ngeinsiza kufunda zesifundo esithize okubonakala ukuthi leso sifundo leso zizoba usizo. Nganza kwethu sabuya seza kuningi sazonicela sazonenqa futhi ukuthi njoba isigungu singenawo nje imali singenayo ifunding abantu abangakwazi ukuthi balekelele iphupha lalezangane ukuthi liphumelele yithi sibambisene nani namanje futhi nganza kwethu siyabuya sizonenqa bakhona abantu bafowethu esingeke siwadle amandla abo abasiphosa isandla ngokuthile ukuthi balekelele ukuthi lamabhodi ami sasitshelwe amabhodi awu20 kodwa ngokubukela ukuthi nathi asithatha intweni vele uma siqhubeka nokulinda ukuthi sizohlanganisa lamabhodi awu20 shuthi ungaphela unyaka sesibona ukuthi nganza kwethu kuloko okuncane esinako nathi esikuzamile asithele noma kuthiwa kuphuma ibhodi elilodwa kodwa imizamo ibonakele namanje siyanqenqa futhi nganza kwethu kahle ukucela nganza kwethu ukusehlisa kumina kodwa ngokomthetho ufuna bese siyanitshela ukuthi asilekelaneni sakuzothenga lamabhodi ngoba la nathi asenzele ingane zethu akhona oyedwa nesihlobo kuleso sikole manje akuzosiza ukuthi bafowethu nisidayise ngoba kusasa nizobe senikhuluma kabi ngegama lesigungu senithi sahluleka ukuhambisela izingane izinsiza kodwa sibe sikuveza ukuthi nathi akukho lapho esithatha khona ngaze ukuthi makuthi isigungu nisupporta nje ngokweqiniso nento esiyenzayo niyayibona into eniyithandayo asibambisaneni sizameni ukuthi sothenga nosho ukuthi asamele amabhodi awu5 kodwa manje nani bafowethu nibe nesandla sempumelelo yenye ingane emphakathini lokho kube kusho likhulu kusasa kuzoba ingane yakho uyabona asibambisaneni nganza kwethu ukucela sincenqa kunina kokuzehlisa sikhombisa ukuthi sabantu kumele sizehlise kodwa ngokomthetho befuna lo daba simdlale silishiyekile njengomphakathi ngoba usothula kanti khona la onengane kulesa sikole kodwa akaza zacabanga ukuthi kunengane yami kulesa sikole ngenzeka ifike kuleyo grade idinge leli board iboard alipheli phela ujoke asibambisaneni nganza kwethu zamani bafowethu ukuthi noma ngabe kuthiwa unesihlanu uyabona noma ngabe kuthiwa uyabona okay wena awuzoba naso leso sihlanu awunayo into ekuthiwa imali mfowethu kushathwa utheba kodwa mase nidlula ngasenkanda ndofika ngime emgwaqeni phuza ijuice kukhulu lo yabo ngoba kwa petrol okuyakhona asinawo yabona akuzona ingane zethu lezi asizona ihlobo la asibona uhulumeni thina sizama uqoqizwe sibambisana kanye nani musani usidayisa nganza kwethu musani usidayisa ningajabuli uma kusenzeka izinto ezinhle namhlanje kwenzeka izinto ezimbi nobese nisikhomba ngemini yabona lesikole lesi asibambisaneni kusona sibe isibonelo ukuthi safika ku TikTok kubantu abalandeli besigungu basixhasa abalandeli besigungu sahambise sizobe live niyibuka yonke lento ihambe yakulesa sikole sinakeleleni nganza kwethu sinakeleleni sasishumayela kakhulu mfowethu izwi lokucela ukuya kulesa sikole kuyophela manje 3 months sicela ukuya kulesa sikole yabona amandla wekho awekho mfowethu amandla yonke into emhlabeni yenziwa ngemali asinayo imali yabona sasa kuzobe kuyingane zenu koqala niyazala insuku zonke account number esigungu bayicela Facebook yazala nje nathi account number esigungu bayicela Facebook yawenza abancane unongana uyeke bengenza manje cha aniwakhula ama comment bakazisi bazala ngizo bakazisi saliwa saliwa asibuya kwi-reality asibuya kwi-reality bakazisi asibuya kwi-reality i-hour ne-hour iminute nemithi yesibhedlela kunengane eziproducwayo sibize ngoba amafoni kanti phela ngiyaqisha i-hour ne-hour iminute nemithi kunengane eziproducwayo yabo yini nina niziba ukuthi sikhulise izingane manje ezizokhula kusasa zisiza izingane ninizala usuku nosuku ngoba la sisizele lezingane sasa izobe isiza igeneration elandelayo cha ngibathethisa ukuthi abantu fanele bazi abantu ukuthi abasizi thina le bantu singasenze lutho yabona asinayo impela imali
kodwa sisiza izingane futhi zesikole kwathi nagqizile ngazo futhi angisazi wakusazi zesikole nami futhi nami uyabona asibambisane ingane zawethu ndabe sithi futhi ngiyacela ukuthi ubatshele abantu asibambisane futhi akube khona futhi abasisiza ngakho abantu befona nje nongalo mfowethu omunye ufuna usiza ngafona manje asho mfowethu ngizofaka nawo 500 ngizofaka 200 umuntu afone manje nambeni yakho ndaba ezitha noma kamsweni alibasifika noma 200 noma 300 ucele bona bona basisize futhi abantu ngempela abakwazi abantu ukujabula abahlekela ngoba nakho kukhona umuntu onecala yazi abantu lento ayikho amacala gqizile yazi abantu mfowethu lento ngokukhandisa yazi abantu bahlupha ngani nongalo bahlupha ngokuthi abantu mfowethu abantu yazi into bethi beyithanda behlale kodwa belinda isici ukuthi bazolinda mhla thiwa isigungu sehlulekile sebevela lapho iyo nto engayifuni kodwa njengamanje ngoba sicela usizo uma ngaqhamuka nje intombazane manje inqunu ungabona futhi abantu yazi kodwa njengamanje thina sicela usizo kubantu sicela usizo lokuthi sifuna ukuyosiza izingane zabantu esingabazi esingahlangene nabo kodwa ngeke uze ubabone mfowethu yazi kodwa manje uma ingane inganqunu lapha ungabona bengayifakela imali manje waba imali hayi bafowethu anibeneqiniso bafowethu ngiyakutshela mfowethu hayi sikhuluma ngentombazana sikhuluma ngengane bafowethu yini lapha mzane uvela lapha ku Facebook bafowethu at effect using hands asifune ama effect ye benzani la Lutho bafuna ukukhona kanje. oh okay Ngaya. Bafowethu siyayela sindle emnyama simasikhuluma bafowethu i-account kwagqizile Facebook yebo ku Facebook na ku TikTok isibhalile i-account number siyacela uniphine lapho niyithathe nisiphosele ukusiphosela khona ngaqhubeka Mr. Kanyela osibeyibhale na Facebook okay isigungu ndaba zethu okay right soyibhale na Facebook wona ibhale ngefoni kaGqizile yeah account amafoni ejobela laba bephini ngathi bayiphini iqala ngo-154 abayiphinde nangapha ku Facebook mfowethu oh nangu uGqizile ifaka ngapha ku TikTok siyacela ngempela futhi abantu basilekelele bafowethu Hayi, basilekelele. abantu abangalindi ukuthi skip usuku next week thina sihamba next week asikhulumi indaba ekude next week fanele sekulezile Siqeda Siqala ngolwesibili sesinalo usuku. Ngolwesibili sokuya cha sibatshela. usuku fanele silale silazi namhlanje ngoba sekukude bafowethu kwathina sesishawa amahloni ukukhuluma ngendaba lesikole ngoba sekunesikhathi sikhuluma ngendaba lesikole sesinamahloni kwathina ukukhuluma ngaso mfowethu yazi ngoba njalo ngeke njalo sisala sikhuluma ngento eyodwa Ungafona fonela uthisha yeah ngiyamfonela mfowethu uthisha sicela usuku mfowethu next week abantu futhi abasilekelele abantu bafowethu yini lento bafowethu thina senzayo ngoba nakho silungisizwe niyani sibukela phansi niyenzelani lento eniyenzayo kanti bafowethu mathiwa nginecala la manje bagijima bathi bhu manje bafowethu sikhanda ingane lapha uyabona lezi ngane bafowethu mhlawumbe kopha umudokotela lapha oyokusiza ngelinye ilanga noma yosiza ingane yakho noma usiza ingane yakho noma usiza umzali wakho hayi bafowethu hayi nangusizo uthi ucela ukunikela ngapha ku Facebook uthi ucela ukunikela akhonda ngithi ifakiwe ngifaka Facebook siyacela ifake yeah bo 61 siyacela mfowethu bawani Facebook ngizobhala ngiyami kaza siyacela abantu besilekelele siyacela besilekelele ukuthi abantu ngempela lento yokuthi sihleli sikhuluma into eyodwa bafowethu engavumeleli fanele uthuleke bese kuthiwa naphelelaphi sasivele sibonile ngoba umuntu yobesethi sasivele sisibona lesigungwane ukuthi vela yikho le ngeke sakhuluma kahle umuntu futhi masuhlulekile umuntu yamazi umuntu kahle kunabantu abacuthile kezana bami kanje ku live ngewini bafuna ukubona ukuthi sihlulekaphi bese besizakala mfowethu yazi kodwa njengamanje siyosiza izingane esingazazi basilekelele mfowethu ngalokho okuncane hayi ukuthi uzokhiphe u2000 lo 50 rand mfowethu uyohlala phe komuntu kancane dadewethu ngiyathemba niyaphila sisi siyaphila kula speaker la isigungu sihleli nje siphelela abaphathi bakhona bonke nebandla lesigungu nabafuthi abasisupportayo lapha ephejini sixolise nje ukuthi kweluleka isikhathi kusuke kwanemsebenzi ephumayo abafuthi emakhaya bekhona bekwenza nabafuthi esiculayo la endimeni bekhona ama-album abareleasayo agcina ney'koleke ziningi sagcina singakwazi ukubamba kanye kanye kodwa sezidlulile khona so njengamanje-ke abafuthi besigungu abaphathi banginika imvume yokuthi ngikufonele ukuba sibuke ukuthi alukho nosuku elingasinikeza lona kuleli sonto elizoqala ngoba ziningi futhi iy'kole sidlule nakuwena
Okay ngizocela uphinde ungiphindela ku WhatsApp ukuthi lamabhodi atholakala ngapha eThekwini ngatholakala noma siwathe ngeplaza. eThekwini ziningi kakhulu eThekwini ngithola ngahlala ngale ngihlahla amagama Thekwini Friday zikhona ngizingolesi private ngoThekwini nabo Friday ngicela ungiphe nesampula lakho nje just ukuthi sibe naye emqondweni ngoba akahlahle nathi asinayo iclue ukuthi kahlahle yini leso thema. Okay. Yeah, usiphe nje sa. Uthanda kule number yakho ngithi? Yeah, usenda khona WhatsApp. Okay. Check kunjani lwesithathu. Besifayela sesisodwa bese. Sifanele sisibeka Yes. Okay. Okay, dadewethu akunankinga mfowethu siyabonga. Okay. Siyabonga. Ngizwela abafowethu bathi usuku balindele kithi. Okusho ukuthi into ebaleke ngalendlela ukuthi bengamisa okwesikole. Bafowethu. Komele sibacela abazali. Isikole sosihambela nesikole. Abazali bebekhona. Yeah. Ngoba abazali baqhatha ingane nothisha. Yeah. Ingane ayifuna ukulalela ngoba zasishayishawa. Uthisha ziyamthuka ngenhlamba. Bafundise kanjani okunye bafowethu uthi umzali engayithengela ingane izinsiza kufunda zayo nezinsiza kusebenza ezisuke edinga othisha kodwa ingane kwathi uqoqa ikhavele esikoleni kwathi phathe iPhone esikoleni ingane iyazana amabhandela ngoba ibhandle la 600 ibhodi lapho lu 200 ingane iqoqa ikhavele ingane iqoqa ibhako iqoqa ini grasshopper lokho lesithathu lesimnyama iqoqa grasshopper kodwa othisha bazama bekhuluma ngoti awuthuka 500 kuthiwa ayikho imali futhi yazi noma mfowethu bende uhlala nje futhi eMadevini wanuka nathi siyayithilile ngicela uhlala nje eMadevini wakhe siwathi igama elikhulu nolakazi yeah nonga ngihleli ubende futhi la eMadevini cela support ngingena nawe ndaba ezithi siyathola futhi uninike imvumo yokufunda leya comment ngoba inento eyithintayo ngithema ngithi jeqe ngabe kade inkonzo ngizohlawula nani ngasho ukuthi ngithema ngithi jeqe ngabuka khona ukuthi ngizohlawula kanjani dukhusangena sengiyacela ukuthi uyifunda leya comment mhlambe kukhona la engasisiza khona ngibona ubude bayo ifunde futhi bese sidila nawe ukuthi uyibona kanjani ngabe sikhulumile lo umthembu uze wathengisa onemenanje babona night siyabona abafowethu ababhalayo la TikTok ukuthi bayaphosa siyabonga kakhulu ngibona umsungeza nje wonke abafowethu abakhomentayo nje manje bathi sebephosile la TikTok siyabonga kakhulu bafowethu kwani siyacela nabanye bephosa ndaba ezikhona ukuvela ukuthi ukuthi ngithenga uzofunda zara khona ukuvela lapha ngithenga ngicela ufunda uzobona ifoni yendaba ezisho Shutha ngakho ishutha ngeyami ifoni mzala funda fowethu bese sidila na kodwa mzala yazi ungaphiri-recorda ngefoni yami vele ifoni yami akunazicingo so recorda ngefoni yami kuzobaluleka kwaleyo moment iripoti yapho okabasimani awuqezile nje ngena imali futhi sikwazi ukubona lapha ifoni olethala njengoba sasenze ekuqaleni recorda ngaleyo ngoba vela ayishuthi uzoba inequality lapho lesenixoshana ayinkinga lana ngoba ngishiya ilokhu amanamba senze ukuthi sibone uma bephosa ngawumuntu engathi ephosa besingakuvezi ukuthi uyaphosa yabo khona abaphosayo bakhona siyacela abantu bephose bafowethu bakhona futhi sebephosile ayicelaza siyabona 300 200 no 50 about hawu bafowethu siyabona manje baningi ukuthi baphosa sabona imali ezo3 uJaco siyanda Mbayi sephosile Mbayi uthula umshikano nopho sephosile undulo usephosile awubafowethu siyabonga bafowethu siyabona bephose bafowethu nangu ngisefona bafowethu cela ubamba umisa Mbayi yebo dadewethu siyofela kuzona sinike isampule thina siyofela kuzona lezo okay cela nabazali uwesisi cela nabazali
asazi noma singabe sesiphambana nomthetho wesikole mhlawumbe ngenzekani usicelela abazali ngelanga esofika ngalo noma ke i-governing group ngoba esikubukayo sisi nabazali khona la abalekha khona ukuxhumana nomfundi nothisha ngoba umfundi ukuze egcine eselwa nje kulwizimpi kushona abafundi emtuba nje kushona umfundi wangcatshwa ingoba abazali abasekho eduze kothisha bathatha izingane okay kusamanje hayi nankinga cha bafundi iziprincipal bafuthi babona ukuthi asidlali kodwa cha bafuthi isisoko esikhulu nje bafana bakithi yona igovernment athi ikhona into ledebe abazali kodwa phela bakhona sebenza kodwa i-governing body iyona ebaluleke kakhulu umzali ongekho busy mfowethu kufanele afike akafika umzali khona ezoyizwela yena yazi mfowethu ama-governing body mase ezobiza abazali ebakhuluma lento singasekho thina umzali kuzokwenzeka akuthathe okunye angakuthathi kodwa mabezobona thina sibatsheni thina ayikho into esiyincenge kubona ayikho into esiyincenge einganeni kodwa siyasiza akuzona izingane zethu yabo so umzali uzokwazi ukuyibona lento ayithathe serious mfowethu uyangizwa mthawa lama drone photo la ngiyayibona lefaka oyayazi ngiyayazi sayithola la sayithola le nto yodwa la i-body pen Akusoma la. awubale Yini so ithola lento bafowethu sayithola le nto le leli body yabona elihambayo leli bhodi yabona ezwanana bahlezi bephethe amane enganamnyama lesifundo siyafika ngale zobuza abantu ubatho lapho usizwanana Oh shit, she's this thing. yeah mzali unene wrong mangizobuza ukhwezi ngoba ulaya ezvanana unjalo ndonakazi ngoba uthi undaba ezithi ingaze sesivananda iphatha obhaka check la mdala seyifundo 8 check la futhi siyafika hayi futhi asithola sesingaphathi ngazazethu bengenza yona namje esikoleni ubani awubhekisa Ngubani lo ngithombe. ulwande ngawasha ama prize mfowethu umuntu asisho nje usefake ngiyacela lesidedele umsweli uyabitoza lapha nomsweli funde le comment manje uyabitoza sengathi awume ku-Facebook kwama uhlala kuyona le comment oh bafethu kunomfowethu lapha okuthiwa umsizi ngwane umsizi ngwane ke ubhale kanje if ucela awugxeki abantu ufuna ukubona abantu awufunde ndaba zethu ithi if ucela awugxeki abantu ufuna kubona usizo wena usho inkinga yakho noma iplan yakho hayi ukulwa nje le ndoda eskipa esinavy eyehlise umoya bafo bazofaka abanakho then ungali nalaba abangenakho mawucela uyacela then ulinde not ukufuna usizo olusheshayo kanti kujahwe acela ukuya le part endoda eskipa esinavy ukuthi thini part uthi ukulwa nje le ndoda eskipa esinavy ayehlise umoya ukusho ukuthi unondaba lo eskipa esinavy uba unondaba unondaba no kodwa ke mhlawumbe kukhuluma ukuthi singagcini udaba bengikukhona singalo umfowethu eyintweni ezingaka sezibalekile ezikhulunyiwe yini lazofuna lokho ngamancoka abantu singabadingike laba empilweni zethu abantu ufuna ngifuna ukungiveza abantu abalandela isigungu bayamazi nongalo ukuthi uzobona yeah yayizwa uma yena ngithi mayena ebona ngigejile mfowethu ubengangitshela ngisho eceleni ukuthi umuntu umfundisa ngokumbizela eceleni uyam-inbox unongalo unofacebook awumphoxe balo umuntu yona noma ngabe bekuyisiqi asibona sikhona kodwa okwakho ukuthi ambizele eceleni nothi phambi kwabantu and umuntu olandela thina amazi akawazi namancoko kanongalo kusho umusha edis No, NSB usephosile. At the same time inganza kwethu asikwazi ukuthi masikhuluma into enhle kangaka kubantu sifonela ngisho othisha bese umuntu azomaka isici endwange nemhlophe ngeke ngalithola icasha zelimnyama mawulifuna ufuna icasha zelimnyama ngicela upblock nje kuleli khathi angasisupport cabanga ukuthi kodwa ekunye okubalekile kumele bazi ukuthi khona kunjalo siyalidinga imbono yabo abantu bese bebheka hayi usibulala siyadinga ukuthi besitshele la esona khona sithi nathi isikhulu kulento uyayibona le nto so uma ukhona la esinamaphutha khona siyadinga ukuboniswa ngendlela eqondile
Ngiyayibona leyo. Ukuhlanje emadevini indaba ezithi. Mana ngamhlala emadevini ubone kanjani le comment futhi? Oh yeah. Fanele ukuthi udrink la somanje kuyiphutha ngoba bakithi awukabuyi lo drink. Sengicabanga ukuthi shutha uthunyelwa. Kumele sihlala. Awuthunyelwa udrink. Cha ngicela Yabona umuntu awuthumela Usuhambe ba usisi. Khuluma indaba le comment le uyibona kanjani? uyibone kanjani comment? Nawe Sikwenze nawe. sikhathi iphele Uthumela masini. fethu udrink about. Asidlali la msweni mfowethu. Ngathumela order about. Kulungile msweni ngizokuboleka emalini engizokufayela yona iservice emoto ngizobamba 50 rand. Thatha ikhadi lami Siservice emoto ingaphelele. phela mhlazala la. Asidlala. Angithi ngithi imali awunayo. Mina ngizokuboleka. Le mali ufuna kufakela yona manje. Angathi iPhone 15 Pro Max. Ifaka kanjani comments lapho bafowethu? Mbole ngesikhathi. Msweni. Now 100. Siyakuboleka. Hawu. Ngeke phela sikhuluma nawe. Lesiduba. Unaka ifoni. Hawu ngasiduba. Sinaka abantu sinaka siyakhuluma la unaka ifoni wena. Namanje ngisabona ibeka. Ngala ukuthi mangaphuthumi ngicela ukufonela isigungu sihleli la. Asidlala bafowethu. Sokhuza abantu mihla namalanga into eyodwa manje namanje. Alapha abafana abathunyiwe kanti. Ile honde ngenza ukuthi ngiselofana kathunwa ngo6 ukuhlonipha kakhulu sokuyini. Yayizwa leyo. Shutha kakhulu somndeni lofana. Iyangishaya induku angazi. Uhlala lapha neyinduku. Wena nje uthintela ngemuva. Awuthintanga induku. Asiqhezele khulumani bafoti nabantu. Siye kumsweni. Cha nayi manje ubolekiwe imali abathumela abafana bothenga udenge. Ngeke sidlala ngomzala. Samthenga manje ngeza. Ulenga bade emalini ekufuna ifakwe kuyena Angizofethu ubiza ngegama futhi. Awuthola 50 rand mfethu. 50 rand. Biza abafana bendlela Untando uyahlonipha ngeke untando usengahamba u30 minutes ukuyothenga idrink. bayepho. Ngeke untando ahambe protect ushutha ngasehlonipha izini. Asicileni le nto ebalekile kodwa ama-drink Washutha asoyithengela abasesiqedile bafowethu. Kubalulekile ukuthi kufanele sidiscipline phambi kwabantu manje. Msweni. Asidlali msweni. Kufanele sidiscipline phambi kwabantu ngoba Lokho mangibheka untando. khona abantu abazothwayo kube uzoshiya ulanje yobheka untando. Ya ngizokwenza lokho. Undaba ezisi. asibathinte la. Ya. Oh ya. Amandla manje. Khona bonke number zawo ngeni. Uemba yakho nalapha. Abekho ba. Awuthi uemba. Akwazi ukuthi sengaze kuthiwa kuphela ulive akuphuze idrink la. Lo muntu othumela udrink 30 minutes ago. Ngibanga noemba ngomuzi uthiyami. Kuhamba kanjani nawe? Sibathumile. Benanda. Uyinani? Udomo. Usothola lapho uthi uemba uthi untando uthunini ngathi. Asibal. Abafana benzani? Badutshuliwe. Angathola la bonke. Ngila suza again. Ayingeni. Umxheli kuna iPhone. Nayi. Hayi namba yakhe la. Awuseyi. Ngantanda ingena lo sizangeni. Ukhohlo. Dona asingakhohlwa wakuthi right back. Ya. Hayi bafowethu ke abantu besekhona nje bebaningi beba ngawuthi ngidamzele nasisikhathi esifree. Cha yini ngoba awusho lutho. Yini ungibuye kabi. Hey idamzele nasi isikhathi esifree bafowethu. Lesikhathi asinamnikazi. Sisami nje nani. Bafowethu siyabonga kakhulu kulabo abasaphosile okwamanje. Abona ngiyaswazi amandla kukhulu futhi kuzowenza umehluko la kulabo abaphosile bafowethu. Siyacela futhi nanombanje manje onako ukuthini. Siyacela qhubeka futhi aphose. I-account number futhi nayo iqhubeka ivela. Makhona uyithola i-account number cela ukuthi aphinde lokho eyiposting eyiphindelele. Lesi ke isikhathi sami nani esidamza. Nikuphi kanti? Ukuphi? Bapho ntana. Kaemba. Tando. Wetando. Hayi ngabe yasamela. Lapha sithushisa yini? Mshube sengaphuma Hawu, wena. ngani ntanda yini wathi udrink? Ngiyazi ukuthi ngangayo la. Angazi ukuthi
Upheka khona endlela yaphezulu. Ulasuza. Imfundo ayithini. Hayi bamfuthu. Ulasuza mu. Hayi bambe. Bafuthu intando kushuthi udlapha awutholanga la ucinge eParliament lesibili. Okay, angiqhubeke ngidamze naso isikhathi esifree. Nganza kwethu isikhathi sami lesike nani engikwazi ukuyidamzela sona ukuthi ngiyidamdamzele nje ngiyikhulumele. Kodwa into engizokhuluma ngayo kakhulu ile sikole yasesemabhidla nani enisazophela kade kwase sibeleselana ngaso. Yabona? Sesize safika isikhathi sokuthi kiwe kule sikole. Sekusele kuthina ukuthi izinto mayihlangana la bese sikhipha usuku kodwa ngani unext week nje umnqamla ejuqu. Siyaphuma next week sibangise enkandla. Phinde mzali account. Abakhe eduze nemigwaqo ebheke enkandla. Abaphuma bame namajuice namabhakede amanzi. Abadayisa petrol bame ngeyo 5 liters abayigubhe naso bakhona bayikomenta. bakhona bayifaka. So besicine thina. Abane account bafethu cela bayiphinda belokhu beyifaka lapho ke emapage nangapha ku Facebook nangapha kulokhuza ne TikTok content enzakala kule phone kule end. Ngapha ku Facebook nangapha ku TikTok sicela ukuthi i-account ilokhu niphinda engizama ukuveza enganza kwethu. Okay, nayo gathi ngakhohlwa ibona. Abakhele eduze nomgwaqo obheke enkandla ningaphuma no 5 liters wo petrol nikwazi ukuthi nisilekelele o 2 liters bamanzi ama ice eshowe siyadlula ne Fryhead. Hayi. Singena nge-19. Singena M19. City Melmont. Sabo 66 siyongena 19. Yeah, lapho kwa Melmont silekelele nganza kwethu ngoba sobe siphethe nje amabhodi iqwaba. Imlomo yobe imhlophe hu. Yabona? Iqhudele ukugcina lesisoli idla namhlanje. Last time kwaba 550. La ukuthi abasizame mfethu siyanicela bafowethu. Siyanicela ukuthi niqhubeke niphose nganza lokho nako nganza kwethu siyanicela. Into ngalo mhlawumbe singabakhumbuza wona nganza kwethu isigungu asikakabi nawo amandla financial. Kahle lokho kumele niqonde ukuthi singaboni ngesinye isikole nongalo sesiphala sithi naso sesicela ukuthiza. Yayibona leyo nto leyo. Nalesi sisithathile sasiza ngoba isona esabhala kuqala kepha sase sikucacisa ukuthi isigungu asikabi nawo amandla okusiza ngokwezimali. So la isakhona ukuphumelela khona isigungu umuntu othi ingane ziyashayana ziyagwazana esikoleni besacela nifike. Yayibona leyo nto leyo. So kumele abantu bacacele ngoba khona othisha lapha abazothi isigungu masakwazi ukusiza endaweni ukuthi hleze nathi sisizakale kusona. Uyayibona leyo nto. So kumele leqonde ukuthi okwamanje asikakabi nawo amandla ukuthi siqhase ngokwemali. Lokho ngoba kwafika qali ngoba sekusemehlweni ethu ngeke sisakuyeka sekuze kwafika. Uyayibona lo kodwa uxhaso olukhulu esinalo njengamanje elokhu uma phambi komfundi okuthiwa ulwa nabanye abafundi. Umfundo okwazi othisha noma uphendula othisha. So uxhaso lempilo okubalekile ukuthi abantu bengakhohlwa njengamanje. Thini bakezisi? Hayi. Ngibona konke ukusamba. Kuyazwakala bafowethu. Hayi, bona ngihambe ngaze ngiphuka let decline leli card. Hawu! Bekunikeza ikhadi. Benginike card. Leya decline. Bengakwe speech break la. Hayi, ukuthi nakapha. Usomthenjo. Kanti nikoba Nasi qosa akabayi. Hayi lo Uhambile. Awu ngeke hamba, ngeke hamba. Ngeke akahambile kodwa. ngeke hamba. Oh, neze le yakho ke ngalo sebesebenzisa le yakho namhlanje. Sicela ngale nento. Abazophuma lapho opportunity. Othisha babili. Ya, uthuthuka. Ngeke baphume nabathathu. Bo, Abathathu. bayophuma bathatha kunange. Othisha abathathu. Ya, futhi bathatha. mina bafowethu Asixolise nje kanza kwethu ngokudelaya ngibona izinto lokho ezidelaya kanje. Angikwenzekala ntana yabuya nto. Nangu nje Ikhadi ledihlane belinikeza usomntwana. Uphenze mntana. Ingakho ngoba Akabalekanga nje usuyibeka kanjalo ukhuluma nje. ngiyazi ukuthi ayikho uthatha okay wathatha nefoni ephansi. Hayi, ngeke baleka umzala indaba ezitha ngeke. Sicabanga kanjalo. Ayisekhona kanza sekhona. Khona umuntu sephosile la. Awu bethu siyabona. Uyifihlile uthe nje ubhalwe isigungu. Ubale kanjalo mfowethu. Bazoyinsizwa. Hey manje sombonga kanjani? Kodwa siyakubonga impela kokwenzile ngoba ucaca uthi khona la kulayo. bafowethu dlodla
nesikhungo nje bafowethu ngisacela nje nami ukudlulisa udatshana oluncane olungangiphethe kahle yezwa indaba ezethu ithini sine right awukwazi phela ukuphikisa abaphathi banelungelo lokuthi uthatha amafoni balekile hayi wena hey yabona mfowethu ipi right aninginika kodwa nami right awunayo right wena nginika phela right lokuthiwa khuluma umkhuluma kanti ufuna yini awunika ithuba lokuthi ngikhulume anytime angithi ngisakhuluma nje manje cha ngifuna ungiphi right yami ngizoba nayo right awunayo right babemshaye kodwa sebamonile bathe isikhungo sakhe ngakho ngasekusho bafowethu dlodla indaba ezethu bafowethu ngicela nje ukudlulisa into encane bafowethu singihlumeza isikhathi eside ninokuyicabanga bafowethu ngaba nenkinga la kulolu hlelo lwethu lokuhamba lento yethu yokuhambela izikole zangakithi kwathi sekuzofika theneni sihambe lesikole sangakithi sihambisa into njengecathulo kanje kwase kuba ukuthi mhlambe kuhambana indlela zokusebenza yabo sengize ngareportela even ushomkhulu wasesikoleni yabo so uma sekuhlehla mfowethu kwaloku kuhlehla ngikhuluma ngento yangonyaka odlule so uma sekuphazamisa lapho kwamele semthiyaka saliwe kwamele semthiyaka esikoleni kwaphazamiseka mfowethu uhlelo lokuthi siye laphana kwaze waqala unyaka lo musha so mina kuthisha umkhulu lapha nje ngumuntu onamanga ngicabanga umuntu okwazi ukungilekelela nakwezinye izinto mfowethu akaze ngiphindele kuyena ngithi ngicela ukuza ngosuku oluthini njengoba kuyophela unyaka nje omusha manje uhlelo lelo ukuthi khandisana kwawukuthi khandisana icathulo kuyogqugqumezela izingane lento yokufunda bo isikole mawusuke kade umningi kusona yabo so bese ubuyisela uphinde futhi ikwazi ukukhuthaza nezingane babe ngicelele lokho so manje sathi siseyindleleni kanjalo ngathi sengijole nosuku mfowethu wavele kwaphambana indlela ngisazi kwashona basaliwe waphambana nje kwaphela mfowethu yabo yonke kwaphambana yonke into mfowethu kwapho ukuthi kumele sidile naleso sifo sidinge imali kwaphambana nje yonke into yabo so njengamanje nami ngisemaplanini ukuthi uma ngathi wahlangana noma icathulo ezi-10 ngokwami kwi-budget yami ningiphelezele bafuthisela ngiyacela bafuthi lokho sikufake ekuthenini noma sikhuluma kodwa sikufake ukuthi kufanele nami ningiphelezele siye lapha bafuthi emthiyaka ngoba nakhona unawo ama-complaint akhona ukuthi iy'ngane seyifuna ukusonka kuphela manje zisafuna ukufunda sekuyilento yengezo iy'ngane zisafuna ukufunda kanti phela ngoJanuwari gezana uthisha omkhulu osuke esenengcindezi yokuthi kuzophuma ama-result nothisha yabo othisha abasuke benengcindezi yokuthi KwaZulu Natal isikole sethu kufanele senze kahle uma singenzanga kahle sibabi uma othisha uma isikole singenzanga kahle mfowethu uthisha omkhulu ubhekana nothisha abanye bazobamshaya ukuthi nina nenze njani nenza njani kanti manifundisi yabo so mfowethu ngiyafisa nami ukuthi kulesa sikole sangakithi ngihambe ngiye khona mfowethu ningiphelezele emthiyako ngoba kufunda nezingane zakithi njengamanje singcoloko leso bakhona nezingane zakithi uyacabanga lesi sisihluphekela manje akho ngisho izingane zakithi cha zonke ikole sihambela enazo into zasemakithi ungaze nje ufuna ukwanda mama hawu ngqambamanga bekuyilokho bafowethu bengithanda ukudelela kodwa lokho akwenzayo no bafowethu somdenja thiyo sabamba ucingo oluphuthumayo lesingajaji singakaboni bangabe ngahambe ngabuyisa singaqala semjaji ngoba imoto ngibonile hamba ngabuyi mancane lo mathuba hayi nganza kwethu Swele mangase nje kuthiwa futhi usithola nje uhambo luyaphesheya inayo passport kuthiwa ethi nje umlungu cha isigungu ufisa nje siya phesheya mhlawumbe sasihle isikiphe esiqoqize bese buze lithi ubani lona wathini hayi boba ladika eladika nomlungu ekhuleni cha ubani ubastedi ubani umuntu omnyama mina yabona ushintsha intando yashesha methu ngeke untando yakho ngimamoleli ikopho ukuthi khona bafowethu indaba ezimnandi esibungweni indaba ezimnandi umfowethu umkhwanazi lo ojwayele ukusiza abantu la ku TikTok uthini kimi lo efica umuntu egula mhlawumbe enenkinga mhlawumbe emasendeni njengalofana wasenanda ngesibonelo ngayo amthatha amhambise ibhedlela acela ama donations umuntu kade esilungisa ubuso benye intwana uthi isigungu usibuka abone isigungu asithatha la asibone sisiza umhlaba wonke kangangokuba befisa ukuxhuma nesigungu kodwa engazi noma wamukelekile ngoba phela abantu sebeyivikela izinto abazenzayo bethi asafune emuntu asifuna even umbono
uthi isifiso sakhe ukubiza udokotela uNkosi obhekelene namadoda kubiza isigungu kubiza insizwa kuhlalwe phansi kukhandwe agenda ihloko ozokhulunywa ngazo uthi umsebenzi wesigungu yena nethimba lakhe bawushayela ihloko Ngomnye futhi phosa. khona usephosile Abafowethu Mandiyema. Mandiyema mfowethu siyabonga. Bafowethu siyabonga nje ukuhlala eMadevini ndulakazi. Bafowethu siyabonga nje lokuniphosile nje. Cela niqhubeke ngenza ukuthi onawo nje amandla. Asikalile mfowethu ukuthi ngazi kube into engakanani. Thina nje sifuna ukuyithenga ilamabhodi ezingane zesikole. Swahamba kuba sibone ngesibona mhlawumbe kube kuthi sibona siyabona abantu besoba komisi. Into enje esifuna ukuyoyithenga. Abantu babe nakho emqondweni thina amabhodani lawo. Yabo ngoba umuntu oyosikhuluma ngamabhodi mhlawumbe umuntu ucanga ibhodi elikhulu elibhalwa ngojoke. Yabo isibonelo Wakwenza mfowethu kade ngimbuza ukhwezi hashtag game akhona ayithenge game so wenza sikushuthe ngisho khona ama prize yonke into bebona so ke bafowethu eMaritzburg mhla ka6 bake basithinta babuza ukuthi uma ngabe bedinga isigungu bebengenza kanjani September ngase ngibavezela bafowethu angazi ngizodlulisa kubaphathi so noma mhlawumbe ikhona eminye imisebenzi esekhona kodwa ayingavimbi ukuthi isigungu sihambe siye enkosini yakwaZondi ebiza insizwa zodwa ukuhlala nje bethu eMadevini ikuthangi ngithi kuthangi mfethu ubhuti omdala ubhuti onzonzo nokhewa abantu nabo bakhulumile bacela ukuthi mhla 24 eMtubatuba mhla 24 August bacela ukuthi isigungu sibe khona sonke siphelele kungabi khona yedwa ngeke ubhuti onzonzo umthetho benokhewa abantu mhla 24 August lapha emidlalweni wamanzi. nizoyimela nibaphathi lemthwalo engake nizoyithwala njengamanje ngoba phela kuzokonakala njengamanje isigungu akukho la bangasifuni khona uBrentwood ensizweni isikipha sesigungu phezulu. Ngoba futhi abe kuyilokho nje nganza kwethu ukuthi njengoba ePMB sibizwe inkosi yakwaZondi kwaMpumuzi Awuyabona uMpumuzi laphezulu sibizwe inkosi hayi ukuthi sibizwe umuntu ofonela uThembo ngamthembu ngisekomidini lenkosi ngithunywe inkosi kahle sibaba ngathi mina mfowethu ngoba abantu othothi bayazi lo nto siwobani thina sesibizwa amakhosi kathiwa kuzobe kuhlanganisa insizwa zodwa isigungu siyafuneka la hayi bafowethu awumenqa ngilamuza abafowethu abathanda isigungu abaqhubeke kukhule sizokwenza bafowethu ezikoleni zangasemakini ngeke singafiki emahostela la xabene khona insizwa ikhombana ngebhamu sifika phakathi thina sixazulula insizwa bafana bakithi akhanjwa kanje asingashiyi ingane zabantu zincane zabafelokazi emakhaya ngoba phela lezi insizwa ezishonayo ishona zinentombi namakho ziyaqeda inengojosi ezinye eganiwe ingane eziseswini baba ngashiya intandane ingane ekhulu ngenabala ngamabomu Kufanele. ngento engalungiseka isigungu esingayilungisa Kufanele. balelana isigungu sibala ukuhlala nje futhi eMadevini ngibuyele odabeni likaNkwali yenkosi cebisa baphathi uNkwali yenkosi lapha bafowethu usibali ngibona ngathi uyibeke yathamba akayibekanga yasheshe yawukhanda uqobo cebisa uthi uNkwali yenkosi ufuna manje ukukhanda isizinda ufuna ukuthi sikhande nje lesigungu sikhande isizinda lamadoda ezokhalela khona amadoda wanayo indawo yokukhala amadoda akukho la izobika khona ukuthi na umuzi wakithi ufa uyazi ukuthi icebisa kunomuntu mfethu ngicekwenza sibonela nje anoma izoqojama yini kunomuntu mfethu Uyiqojamisa. kunomuntu mfethu ongazafe phethwe idrop enqena ukutshela umfowabo ukuthi mfethu yazi konke ephuma la ngaphambili kunjalo yabo umuntu mfethu agule mfethu azaphuma izilwane ngaphambili usaba ukutshela umfowabo ukuthi naki inenkinga ngasizakala kanjani uthi kuNkwali yenkosi isigungu musana ukusibuka ngehlo elincane musana ukusibuka nesifiphaza isigungu akube inqala sizinda la khona umuntu akwazi ngisho khona ukubhala ukuthi bafowethu nginenkinga la ngilale nomuntu wesifazane wasangile into kanje noma ngivele ngamilwa into ethile mhlambe sithweni sami sangasese yabo ujule kakhulu yabo noma nganza ukuthi umuzi wami uyafa la
Ngiphingile noma ngiphingelwe ngifisa kodwa ukulungisa umuzi wami. Indoda kukho la ikhala khona. Indoda ithatha intambi ihenge ecebisa. Ngoba ayina khona abantu kodwa abakhule umuntu ezalwa edwa kube umfana edwa kubo. Akakanaba abanewabo la ezokhalela khona noma axoxe nosibani mfowethu nginenkinga la ka1 no2 no3 na umuzi wami ufaka lapho una umuzi ungasavuki ebusuku mama useza guquka lala abhekele intaba embili bheka yabona zentula nje ukuxhawulana uthi umkhonazi bafowethu isigungu zamani ukuyiletha kubantu lento abantu baningi ithuba lokuthi abaveze mabenenkinga uze wabeka isibonelo sokuthi ngelinye ilanga ibani nawo emqondweni ukuthi kuyofika la khona kumele khona nibhuke khona noma ngabe ihall noma ngabe nibhuka indawo ethize nicele amadoda wonke noma abantu besilisa bonke baphumelele kuleyo hall bese nivula ithuba lokuthi uma kukhona umuntu onenkinga mhlawumbe kube khona ngishabala bendabuko uze wathi unkwalenkosi yena entweni kanjalo angeke angasala uyobe khona wathi inkosi udokotela uNkosi angehle esuke eGoli noma Cape Town eGoli ezela uma amadoda esehlanganisiwe sethiwa khona inke babashongo bakhuluma ngemali cebisa aliphathanga igama lemali abantu bethe silwa nabo impi yokusiza abantu bakithi bafowethu mina ngisacela ukubuza bafowethu engicabanga ukuthi ngizobuza esigungwini nje sisonke uma ngathiwa bafowethu mhlambe nje ekhasini cebisa lapha ubhala owesifazane athi owesifazane ngibhala nje mphathi wesigungu nginenkinga la indoda yami ibhizi namantombazane khuluma ngomuntu osemshadweni athi nginenkinga yendoda yami ibhizi namantombazane esikhundleni sokuthi mhlambe ingitshela ukuthi ifuna ukuthatha inkosikazi wesibili okuyinto engayi-understand kodwa ihebezwa ngapha nangapha namantombazane engikubonayo ngibona izongilandela izifo manje ngiyacela ukuthi ningenelele ikuphi eningangisiza ngakho njengesigungu mhlambe ekuyiqoqeni noma niyidodise niyibonise ngenye indlela mhlambe engaboni ngayo mhlambe mangathiwa kubhala umuntu esifazane ebhala kanjalo ikuphi thina singakwenza noma mhlambe ke simunywe lelo daba nami nje umbone ngoveza mhlambe ukuthi uma ngathiwa sibhekana nento kanjalo singayihandlisha kanjani ngoba phela nabantu besifazana kusho ukuthi lento ingamadoda kuphela bafowethu kunjalo yabo lento ayikho ngamadoda kuphela njoba abantu bebangaka abantu bakhona abantu besifazane nabo bayaphosa futhi nalapha abantu besifazane bayaphosa lapha bafowethu kwi-account abantu besifazane kumanje basifollow isigungu kumanje bakhona labalayo ake ngithi so uma ngibone ngathi sobe sesibathunuka maselento siyimisa ikakhulukazi esayidini lamadoda ngathi bona akukho abangasitshena khona okuyizinkinga ababhekana nazo you think beyond ingwane uvalelwe ekopini kodwa ucabange ngale lapha into efana usacabanga kakhulu into efana nani le ngwane cabangela uma ingane yakhe na no ngicabangela uma ngane ngikhuluma ngomshado la ngithi ngikhuluma ngomuntu wesifazane osemshadweni onenkinga engapheko ayibona ukucabanga kahle phela sesisithini manje hayi ngicabanga ukuthi abenga enhlizweni sisonke sisigungu akekho angisho ukuthi uwonile ugqizile kodwa akekho mhlawumbe umuntu ebedinga ukuthi ecelukele lokho ngenza nje umzekeliso ngokuthi kuyenzeka ngithi ngino 500 kufona uma wengane ekhaya ethi nayo ingane ishode ngento ethile bese ngidla imhlathi ngiyinsizwa ngithi mina ayilungile ngizobona ngolesihlanu yabo bese kuqhamuka wena mhlawumbe uzothuma wengane yami ingane ayinamanabukeni bese ngibuka ukuthi hayi ngoba kusemakhaya iyakwazi ngani ukuyihambela nje yabo bese kuqhamuka wena uthi ingane yami ayinalo ubisi ngimncishe mina uma wengane yami imali kodwa ngoba sekukhulume wena ngomfowethu bese ngithi nkabi yami anginalutho awubambe nawo 3 ngathi sonke sike sehlele into enjalo uthi ubhekene nenkinga uncishe mhlambe into uma wengane yakhe eqondene nawe kodwa mase kukhuluma umfowenu bona awuthi uyabo ngoba ngathi lokho abhekene nawe yena sekufuna ukuphoqa kakhulu ngicabanga ukuthi ke lento ithintayo into efana kanjalo ukuthi isigungu seyinsizwa kodwa maqhamuka umuntu wesifazane
obengasho ukuthi lo muntu wesifazane akamukelekile Oh, bese ngiyizwa sengiyizwa. Ngoba le ngithinta ucebisa ibaleke kakhulu. Ngoba kunabantu besifazane ethe mayithinteka lento mhlambe olandela isikhungo waqala wathi awu kanti lento ingamadoda kuphela. Leyo nto mina ngifuna sihlale kuyona silungise ukuze nomuntu olandela isikhungo sithandayo wesifazane mhlambe khona nenkinga khona besalili ukuthi mhlambe khona la siyothola khona nathi ithuba lokuthi nami ngiveze ukuthi cha emshado nami bafuthi angihleli kahle ngenxa ka 1 no 2 no 3 ngabe ngiyeza mhlawumbe umkhonyana wami ungitshena ukuthi nkosikazi sibanga ukuthi mhlambe ufuna ukuthanda inkosikazi wesibili nkosikazi angifuni ukuhambe ngibamba ngenza noma yini ngiyindoda ngifuna ukuthatha ngibeke la ngingahambe ngicambalala yonke indawo yabo ukuhlala nje emadevini ela ngicela before kukhwela bese hayi baya nabe comment besifazane bathi siyabonga cishe sadika ibala Hawu bafowethu nabo bekhala ngeke account number abanye siya Hawu lapho besifazaneke hayo kodwa uyabona ukuhlala emadevini kwani abantu besifazaneke bafowethu abantu besifazane kufanele bagade iqhaza abali ba kakhulu ke yabona nje lesabantu besilisa kofuna siqaphele ukuthi singathi kade sikhuluma abantu besilisa bese sifika abantu besifazane befike bas overtake ngokubamba iqhaza ngoba abantu besifazane basekutheni bayenza bayimisela mfowethu bayimisela festival ethiwa yephiniwe noma Abantu besifazane bodwa la people's bakwazi ukuthi into yabo babambane so ngwane mfowethu uthinte awuthinte futhi awushaya uqobo kakhulu ngoba phela isigungu esamadoda ngoba sakhelwa amadoda kodwa sihambela wonke umuntu angithi kumanje kufona umisi iphethe wathini indabangwana asolokhu nje abafundi kodwa umuntu wesifazane sisungumele phezulu bafowethu azoswathini indabangwana futhi siyabonga futhi ukucabanga ungaka impandla emile enganeni ayimili ngempela futhi engane ngicaba futhi abantu besifazane kofuna siqhakambise kakhulu okwegama labo bavele bonanzala abantu phela egcineni kunjalo ibona futhi abalazi phela siqala nenyanga yabo kusasa nkosami bazosibhonya ngempama sigoqezane kulungile sibali kulungile futhi uma ishale ngapha nenyanga yabo kusasa sibaphathe ntofo ibhaleni bafuthi account number abantu besifazane bafuthi balibamba bafuthi iqhaza ngikhuluma vele leli iphuzu ngoba vele ngiyazi sesingena enyangeni yabo kufanele sibaphathe ibhale account number khona into engifisa ukuyibeka yazi mina ngeke ngidibane nombuzo othi nethi niyenzani lapha esigungwini nayizo lo ubuzo umuntu nje ophila kusaka ekhaya lathi nithi niyenzani lapha esigungwini nini lento enizamkuyenza understand lento ka ukuphendula nje Mthembu yazi lo muntu ufuna umtshene kanjani awumtshene nje ukuthi akalinde uzoyibonela ngeke umphendule wena yaqhubeka Mthembu khuluma Mthembu khona isakho ngeke ngithi ke mina ukuze wathi senzani ukufika khona yabo akubuya phela ubuya yebo ngimtshela ukuthi ukufika ufika kodwa ukubuya la sibona nje abantu akubuye kulana inkulumo yami ekuthenini njengamanje sibhizi sincenxa abantu asilele siyeke izinto zethu sicela ama donation for ukuyosiza izingane zeminye imindeni esiphila nayo ne ungathola ukuthi ingane yakhe lo muntu obuzi nenzani esigungweni edinga ibhodi unengalo somdeni ukuhlala nje mfethu odabeni kune comment la engiyibonayo ngicabanga ukuthi singayithokozela sonke noma ithe ukuphuma eceleni uba uSimiso uthi singakhohlwa ukuyodlala izingoma zobende simnike noma imiliyoni elilodwa ngiyazi befisana kodwa into esimfisela yona sonke leyo ukuthi libe khona imiliyoni ezokwenza balo awukazi P athi ngibafunda sebephostile letha futhi ngibafunde futhi sebephostile uPretty ke lo umuntu wesifazane ke lo umuntu wesifazane uPretty uzothini makuphilana ishumi hayi nongalo mfowethu umukukhetha uphakamane khona ngathini 1 2 3 4 5 6 7 8 50 lapho abantu sebephostile uPhintshangase uphosta njengamanje uMandiyema uphostile khona nje ubhala ukuthi isigungu reference uphostile uMSB awusotoba uphostile unqobane long tom ekhasela uphostile uJagwa siyanda sike samfunda umbayi uphostile uNluthuli undulo uphostile bafethu umswela ka check uWhatsApp uphosile naye
manje phose WhatsApp wami Ngathi mhlawumbe yilokho njani. Asingajika phela leyo ngoba manje sikhuluma ngenye into la masikhuluma. So uphose number yakho ngithi shothi sibalele lento Cha uthi uphose WhatsApp nje nayi comment. Uthi mshoye bheka na WhatsApp. Angizabona le bali bula ingafika manje. Ani bakuthi ingene kanjani manje iCapitec noma nayo 100 phela. Ikuphi iCapitec? Man mayifaka impela nginamali mina ngizoka singene kimi. Hayi usebenzisa network uthi ngo 150 uba. Capitec. Mhlawumbe usend i-screenshot WhatsApp. One naso. Oh, ngoba i-account eyami account usend i-screenshot WhatsApp. Oh, sesukabini. Oh, sesu-approve. Oh, you know Oh, akafunanga ukuyibala reverse kuThuba. Ayavela futhi. Siyathokoza phela. Yavela. Uthi ngasi. Oh, la useyishilo lapha. Oh, awulo umuntu lo sisi udadewethu lo usilandela kakhulu okudlula bonke abantu emhloko. Lo mhlobo all live kuyo yonke isenza isigungu uhleze yona. Sengiyitholile sengidlulisile Ngiyabona. Uyihlobo vele nomsweni. Ukhona nda. Ayonke indawo nje si live Noma ngama account ethu ukhona. even Uyihlobo nomsweni ngisho bamsolesele. Hayi wafuna ukumbhoka mpisi wathola. Ngisho phela ngoba usune number yakho nizihlobo. No, abantu abanayo futhi number yami. Mina nginankinga number yami. Baba ngababiza labantu ngababizela baphose kimi naphose ngapha esigungu. Ipho babizela. Ngathi bafethu sibheka nokwakhayo njalo. Umuthi siqhawulana ngamanxele bafethu. Amanxele kanjani? Shuthi indlela yokuxhawula ngazi ubone bani exhawula Hayi ushawa Oh, camera. Hayi ukopho ke nalo. Cha nganza kwethu le ithuba athi ngiphinde ngilitamuze. Lapha ku Facebook ngabe sekuphelile. Hayi. Sobala wabizi ngoba sathi sofunda ama comment ambalwa. Thatha ama comment nondawo nongathi bese kujwayele. Thatha ama comment. Thatha ama comment before sivale kumele kwenze. Cha nganza kwethu asiphinde sigcizelele ukuthi siyabonga bafowethu ukuthi uma kukhona Laso emba ngavala bese Something. Ukhona utholela uthi abayafuka abantu bafuna ukwazi ukuthi ugcine iphile indawo eqo. Le tho sisi be. Hayi ngomsweni. Wona umthumane nje ikhadi emzondi njalo. Ngomsweni leyo. Cha, Ngaza wathi ayiphinde ngicizelele ngaza ukuthi inkulu bafowethu lento eniyenzayo ukuthi uma siveza ukuthi khona ufunction za hayi ba ngiphampisana asiphile sigcizela bafowethu ukuthi inkulu lento eniyenza ukuthi uma kukhona usizo esilidingayo sifisa nathi ukubuyisela ngokuthize emphakathini sisize izingane ngokuthize esuke sidinga ngaleso sikhathi mhlambe engenawo amandla ukuthi zikwenze bese nabafethu umthatha lento kuthiwa ngesilisi irresponsibility ukuthi nibambisane nathi ngoba mhlambe omunye wenu use-Eastern Cape angekakwazi ukufinyelela enkandla ukuhambisa loko anikela ngakho bese khetha ukuthi hayi bafowethu angibe mina-ke imvilophi yenu eniya enkandla ngiyakhuluma ngani Kudawo izinto eyi. Abafowethu ayiqinisa iphesti ukuthi shone la lenyama ivuthwa. alifani futhi Oh cha nongalomunye ufuna ukwazi ukuthi isigungu sihlala nini. So ukuhlala kwesigungu sisaqala sasithe sizohlala kawu2 ngenyanga. Kodwa ke ngokuhlala singathi isigungu kanti indaba ngadedelo. Sisasiqala isigungu. Encane la usigungu phosa futhi. yaphinda Umakhasa aphindelela. Singenene enqoleni ngoba mangithi yena sisaqala isigungu sasiplane ukuthini. Ngayizwa leyo Cela ukukhuluma ngiqeda futhi. Ukukhuza lento engiyenze kodwa ayiphinda futhi yayibona. So sisaqala isigungu sasithe sizohlala 2 weeks. Ngiyani. So ngomningi bezinto sagcina sesithe sizohlala iviki lonke. So namanje makuthiwa hayi ngeke senzeka ibandla lizoqala liba busy lonke nje manje. Kuzoba nzima ngolwebili lenza yonke into libhiza kutholakala. Kunzima ukuthola nanga sonke ngoba uthula nomswela batholakala. Hawu indaba ezinto futhi. So ugezana uhleze ebhizi. Singenze ngazi ukuthi isigungu sohlala usuku nosuku kuzokwenzeka njalo ngoba kuyenzeka ukuthi sithi siplane ihlala isigungu sikanjani. I need the fresh order. Ngiyazi ukuthi mina noma ngichaza ukuthi sasithe sizoqala kanje ngokubuka inkinga zasezibaningi sasesithi kulungile sihlala iviki neviki. Yayibona so namanje umuntu uyabuza la ukuthi isigungu sihlala nini. Isigungu ngasehlala ngolesibili uma ngabe uschedule kuye kubo lwesini. Uyayibona Ngoba abafowethu bayasebenza.
Cha bafethu Ngoba ngisasho. Awu. Mswe siyavala uyasho futhi. Ebenza uncinci abantu bayo follow up Facebook. Awu ngoba nje usafuna ukukhuluma hayi konke ngawaya. awazi bafethu kade mthethe Uthanda uthasangena lo muntu mayikhile. Kodwa mina khiphi ukukhala phela mswe lawo Awuphinda abantu kwenze futhi mina. Undaba uqeda usho manje ingangeni umuntu emlomeni wakhe. no Njobe ngisasho ingane zakwethu. Yabenze ungagcini nawe ufunda ama-comment kakhulu okwedlula ama-comment awahlangene unonga kuyachaza ifoni kakhulu phela ukuthi iqaphu nje la nawe phela fohla bevalile benjalo Ngabe bangihlawulise. Ushaya okhehleli phansi. no open the door I need the fresh air no this one is corrected esapha nesingisi So ngobe ngisasho Thola mfowethu ukhamba insizwa engagcini bulawa kwami. abe sakhona kodwa nga-eda ngobe ngisasho kwenzansi zakwethu hayi mawuthule hayi Kodwa bacela ukuthi befollow. angitheza ngithe fohla bevalile phela mawusemandleni usemandleni uyawasebenzisa amandla nje rafu isingisi Sephanda mhla. awulengane zoayisa izofreeze abafana bakithi singahlezi sixube indaba maye indaba sezisiphelele asivaleni Sisanda futhi ukuthi okay icala lakhe li-on, mayogadi icala lakhe li-on. khuluma mina ngiyavala uyelula ukhuluma ngingaqa nokulula usixube indaba Kuyinyanga nje abantu besifazane Bafake. bani. yekela i-pick mix nawe hayi suka hayi ubani lo William kuyinyanga abantu besifazane bese qala kusasa Bafisele nje bafisele ngamasoka. kuhle Bafisele ngabafisela zonke nje sizenje ubeka amasoka. sizokubeka kwamasoka awuqale somdela mfethu awuqale lapho mfethu ukuthi abantu besifazane sohlangana ngabo seqala abantu unikezwe ithuba Unikezwe phikisa lokho wena Iqala inyanga abantu besifazane. Ngabe besibhuda babhuda insolo yabazali intombi zethu oma bengane. ukusinda kanjani unawo mangani ngalithatha mina lethu awunawo Samthetho mangani nomama nje. awunawo mangani ngani mina lethiwa ngelitamuva hayi abala bayengazi uzothini nokuthi kwenzakale amanje siyakutshela nje sithi kusasa inyanga abantu besifazane yini ngicabanga ukuthi ngingathini kumangane hayi mama nasi besifazana abayalana thina emhlabeni wonke sikhuluma ngoma uma wakhe kabale ngane uma wengane yakho akuyona neyami lengane uyayazi kabale ngane Bafethu, Ngikhomba kanjani? Bazi ngikhombanga ubani indaba ezithi Hayi. Bathi bakubonile lapha. Umkhombile indaba ezithe noma umkhombazi. vele kabale obhulwa Alini bafunda abesifazane bafethu niyaqoqa bafethu ucebisa indaba ezithi abaphathi bafethu ningayizile into eshow sale ukuthi kunecala lafakwa abathethwa belifaka kuma yogurt lelo cala lelo abantu namanje bahlala bebuza ukuthi lingena nini lelo cala yabona kungabe ngathi khona esibusoka ngenyanga ngoba abathethwa babhala incwadi eformal letter okhomba ukuthi lento le fanele isolve igcineke ngoba ukumanje asazi ukuthi phakathi kwabathethwa noma yogurt impi ingakanani yabo abathethwa bayiletha lento esigungwini ngoba benenhloso yokuthi ayibe nesixazululo yini manje maphela inkinga labafowethu so njengoba ngisasho ukuthi indaba ezithanda kweciliso bafowethu abantu kuzofana ukuthi ningayiziko kundunazi eshilo nje ukuthi abantu ngaphambi kwasivalo abantu abantshelwe ngendaba leli cala ngoba ngicabanga ukuthi le elinye lamacala amakhulu yabo bese okugcina sengivala nje isigungu sesihlala phela okwesibili into encane ufuna akusehlawulile fonele live Laphothi besasebenza uzolifaka namhlanje.
Ushilo. Kodwa ukungena nje endaweni. Awusangeni sekuyithuba lakho nje Awusangeni ithuba lakho manje. ngabe ngathi nje So nongalo mfethu indaba ecala lika Mayogati cha wabhala ubhuti omdala uNzunzo mayelana abathethwa necala laMayogati. So okwabe sekuvela ukuthi wayena ukhe unecala esikhulu. okonjwe ya So asikwazi ukuthi bese siqala ngokuthetha icala laMayogati lingadlulile lakhe. ish ya Ilona elidala. Kuyilona elidala sesiyobe sesingenzi kahle ngokwenza kanjalo. Ngizala nje sekuvele Kuyisifiso sethu Ngabe uyakhuluma nongazi noma yeke ndaba zethu sokhuluma nongazi ayeke ukuthi hayi bencane bafuna bengilungisa umntwana ngasibulaleni nje. cha ubezosho ubana mind again wena uphazamisa nje indaba ezithi yebo mfethu. Hayi ngiyaqolisa ngakho. balekile isho lokushiya indaba ethi hayi awusaqolisile indunakazi kufanele thini Hayi sengeke. Ayilale phezulu. Asobe stand up. cha usuyilala phezulu nje cha uxolisile indunakazi usuyilala phezulu kwakho Hayi mfethu sengiyekile. bafowethu usuyilala phezulu kwakho Manini. Sengiyekile mfethu yes. man indaba utilala phezulu kwakho ndaba ezinto bafowethu asingayenzi lento bese mhlambe siyenze ibe nokuhlathanyana phakathi ngoba kunezingane lapha emakhaya kunezingane ezincane Uzokuhlala nomama wayo. othole ukuthi zilandela isigungcebiso yaso umfana omncane kusekwaningi hlanga nezingane zithi zisibingelele zithi sisazele isigungweni yabo so manje ingane mayisiza noma sexolisile undunakazi sekufanele lokuqhubeka umfaka amagama awali amagama Nangu nongalo mfowethu onokhondolo. hayi ikhumba wenjumba undunakazi ushilo Uxolisile, umfana lapha wena usaqhubeka Bangabe uxola ngalomukeli nimfaka iphutha. Manje uma ethi yaxolisa nithi ukwenzeleni ukuthi sekumele thini? sekufanele thini manje sibabukeli Qhubeka ndaba ezithi. Hayi mfethu ayisengeke. Nakudikile. uyadikile Ndafundisayo ukuthi umsela uyathala lapha Cha besikhuluma indaba ecala lokuthi cha uMayogati icala lakhe alikwazi ukuhlala elabhuti ukheli ngadlalile. So ngathatha isifiso sethu uma ukuthi kuyenzeka sasingathetha ngelanga elilodwa sasisho njalo ngoba manje uMayogati mhlawumbe komnambethi komzimkhulu nobhuti omdala ule kompangeni. So masizobiza amaconzo ngamaconzo bephinde bebuye bezohlawula ngamaconzo. So mangakhandeka ukopho lokuthi befike bonke ngelanga elilodwa mhlawumbe soqala ngo12 kuyisabatha sibone usuku lonke siqale ngalalo size ngalalo sibuyele enhlawulweni then bese kuyahlukana kanjalo. Bakude kakhulu singabadrayivisa mhlawumbe. Hayi. Uzobele futhi. cha mbokode ingane zakwethu nina mbalize sizwe nina mgokoda isizwe nina nzala abantu nina bomuglimugli phuni nabo mahelele nabo iponono zethu sithi njengamanje kusakala kusasa inyanga kaAugust sithi sinifisela okuhle kodwa abasebenzayo bekhushulwe ekhundleni abafesayo beqashwe abakhulele be30 insizwa ezogidinga ingoma kogqizile sicela nje ukuthi nasothandeni lona niphathane kahle siyanithanda niphathe kahle niye kuqoma ngithanda umuntu nje oyedwa lophila naye onilotsholwe nizale manifike emzini ukuthi phihli lapho ke emavasithi nonke niphase nigqoka amajazi siyanithanda siyisigungu sithi halala mbokodo halala halala mbokodo halala phambili ngembokodo phambili ngembokodo phambili ngenzala abantu phambili sizaleleni ingane sande wathi uNkulunkulu asibeka ngehlabathi zolwandle baba asikafiki ke lapho Thixo yengeza inzalo inyenza besifazane ole bizi ukuchitheka kweziyo uthi phihli amen Awufuna ukusho kubantu besifazane? cha mfowethu ungena nje emadevini engingakucela mina kubantu ukuthina insizwa ukuthi abantu besifazane bafowethu asingababulali noma mhlambe makufika la khona obonayo ukuthi khona la umoya ophakama khona kakhulu mfowethu ungcono miyeke yabo ngoba manje ukubulala abantu besifazane bafowethu akukho la okwelapha khona nezingane ezikhulisayo ukungena nje emadevini ngwane uma ngabe sekuphatha kabi fanele isigoma hawu uma kuphatheka kabi mfowethu kwaze kwena subo sekuzokufikisa la ungafanele khona fanele isigoma sidile naye sizodila naye manje akufanele sibulalane emhlabeni akufanele sibulala abantu besifazane yabo akuyona into enhle leyo obhala manje Kuyisici nje esibhedayo yazi ukuthi ngwane ulapho mfethu
uyayibuza ukuthi ngikhuluma nalabo fethu abamizwa ngo-hitman iy'nkabi umbulala kanjani abantu besifazane abawu-2 uthenga ukuthi ambodubula abantu besifazane beze beba-3 awunadade wenu awunamama wena kuthi yini kuwe uma ubulala umuntu wesifazane umuntu onganayo nje amandla okulwa angakwazi umuntu ovele ehlulokhu noma ngabe malini ayikho imali engingayithatha thiwa angibulala umuntu wesifazane kodwa umhlula ngamagama akhala kuphela uhlulokhu athambe athi baba ungamshaya kanjani lo into omqabula intaba ungamshaya kanjani lo ngiyaqala ukubona usomdenge fisela futhi imbokoti inyanga enhle iqala inyanga enhle women's month kunane women's day Wethu sibani mina noma kana usabudenge indaba ezithi uma usuka lapho ngothi ungabisamnike ithuba awungeke qhizeni ngafisela abesifazane ilokotho ilokotho ay mangikhuluma phela shut them out if you're talking me mina nje mfethu ngicela ukufisela wonke umuntu wesifazane inyanga iqala kusasa ne angazi ngisho insuku kusasa kuthiwa iqala inyanga wesifazane ngifisela konke okuhle ithandwa zami ntomzami lezi kodwa ngazi ukuthi usuhlula ngokhisi ngokuphela manje kodwa nje into bafowethu okuhle kodwa ngenza kodwa mina nani yazidibana ngale abinqinqela wena ufuna nginqaya wena ubonzeni wena hawu athi wakudala lokushelelana kanti uyashela wena sisebenzisa ngenye indlela ke le platform awuqhubeke mfethu kuthiwe samdenje fisela bese sifisile njengesigubisiso kwathiwa personal people awukho bafisela khona ke zani mfethu ngithi bafowethu abantu besifazane nibakhulu ngisho iy'nsizwa ey'hlonishwayo ziphuma kumuntu wesifazane iphuma kumuntu wesifazane noma ungayinsizwa enganani asikhuphumezeke ngeke sibalule iy'nsizwa eziziqhoka sikhuluma ngey'nsizwa nje ey'hlonishwayo ngisho umengameli noma ngisho iy'nsizwa ley'lapha isigungu ngasho nje ngithi nje singaxabani nomfwandunakazi umfwandunakazi ngeke uwabale amagabela lapho sikhuluma ngomnsizwa kodwa sisuka kuphi eswini sowesifazane awemalo awudludla namawala phela ngalo dadwethu zibakhulu nina siyohlala sinithanda nje bafowethu sikhulekela ukuthi kuzo zonke inkinga ezikhona emhlabeni kubuye kungaboni ngasolinye ebudlelwaneni isemakhaya o-anti nabantu besifazane kodwa nje umuntu wesifazane singamadoda sihlale sibanika leyo ndawo ukuthi cha hayi mawubona ukuthi ngoba bona vele isikhathi esiningi balwa ngomlomo vele ushonele mfowethu ngoba uma ungathi ufuna ukuqobisana nawe uzogcina uhluleka ukumwina ngomlomo bese usebenzisa amandla lokho kwethu ekhona esiqhuzayo nje bafowethu asibakhombiseni uthando bese nabo bonke abantu besifazane uthi uyadlula lapha emgwaqeni ubona umuntu ethithiza mhlawumbe kune traffic uthi hawu umuntu usevele ubona ukuthi imoto zicule ngapha evele engasa indicator uthi papa uyabona umuntu wesifazane babamba kanje steering phela babamba kanje uyehlisa nje umoya bafowethu la abantu bafuna sebamba steering kanje bonke ababe emgwaqeni nezimoto bafowethu niqhubeke abayimela abayimele nje bafowethu nibakhulu bafone washaya ngabo bethandane phela bebodwa bebodwa ngisho ukuhloniphana ukuthi behloniphane bebodwa cha bafowethu ke sengivala nje hayi ngikamuze nalithiwa nami enginikwa lona isikhathi esinganani aqalela khomntu kwakhe isikhathi sikhalisela sambe khuluma isikhathi esinganani hayi futhi wona kusehlwile ninganginika nje 25 minutes ku-update wasehlwile sengizothi nje qaqqa adlala nama ngidlala cha nganiza kwethu ngenyanga enkulu ezoqala kusasa yabantu besifazane ngumfo kaMsweni nje inanonke abantu besifazane nginifisela nje ukuthi lenyanga ingabe yona kuphela ezoniphatha kahle
ngithi nje kunina madoda kini madoda enigcwele la ake siphatheni kahle abantu besifazana ake sibe isibonelo nje sokuthi wena umlandeli wesigungu uyabona kube nomehluko nje ukuthi umlandeli ubonakala uqhamuka nje ukuthi hayi lentshebeza yamphatha kahle umuntu wesifazana umlandeli wesigungu ngelo uyabona ube isibonelo nje abantu besifazane engathi nje lenyanga inganiphatha kahle nani niphathe kahle nibe seshilundu nakasinifisela imendo nisiqome mawuqala amagama esiwabekayo awothando kodwa amasakha imizi hayi sibulala bese ninciphisa ngasophuzweni nganza kwethu ninciphisa ngasophuzweni nganza kwethu ngizogcizelela lokho ngibona isihluku lapha enkundleni zokuxhumana abantu besifazane sebelinyazwe kabuhlungu lapha balahle emahlathini nganza kwethu belele kabuhlungu kanjani isihluku madoda abantu besifazane bebodwa bebengeke bekwazi ukukhipha lezayidumbu madoda iyekeni into enenzayo madoda iyekeni into enenzayo yokubulala abantu besifazane ayiphele kusukela namhlanje akho umuntu wesifazane ozobulawa ngenyanga yakhe inyanga yabantu besifazane eqala kusasa akho abantu besifazane abazophinde bebulawa amadoda uyindoda enjalo nebulala umuntu wesifazane zingaki inyamazane bahlali bawuzikela nabontu nakaza uyingani ukubulala inyamazane cha ungena manje mina uyabona ayiphele madoda lento yokubulala kwabantu besifazane kuhlunyezwa kweingane siyalwa naleso sihlaba nginike indaba esithuba ngikhuluma nje ngeqa amagulu siyalwa naleso sihlaba bafowethu siyisigungu nje sonke siphelele lesihlaba sokubulawa kwabantu besifazane asiphele kusukela namhlanje uma unenkinga nomuntu wesifazane uma uphuzisa umuntu wesifazane endaweni zobumnandi ezenihambayo kusakuyichoice yakho umuntu wesifazane akufaka isandla ephaketheni akukhipha imali uyabona ichoice yakho na umuntu wesifazane kusakuyichoice yakho ukuthi uzohamba nawe negumbini lakhe noma egumbini lakho uma engasavumelani nalokho musa ukuthatha izandla umbeke umuntu wesifazane umbulala ayikho right lonto leyo wathatha isandla wafaka phakatheni ngabe uyokondla ingane ekhaya ungabe uyokondla abazali wakhe ekhaya uthenga inkomo wahamba wathenga amabhodlela abizayo into enhle madoda ukuba nemfuyo umuntu wesifazane uyakuthanda ke mawufuyile ube nezinto ekhaya eziphathekayo hayi ukuthenga amabhodlela abizayo ngoba la kuthi intombazane ungasazoyana endlini uzoyibulala esebenza into madoda suka namhlanje mina ngiyamtshela ke madoda nonke nje banibuthene lapha hlukanani nokubulala abantu besifazane siyanithanda madoda sizinsizwe yabona asamsobhaxana endukwini mawuhlambe khona inkinga ekhona yabona hayi ndabulala abantu besifazane iyelelo ndo bafowethu angithandi sibani sengiphetha nje mfowethu abantu besifazane bothi inyanga yabo le ake bajabulise uyabona khohle ndaba uqonye wena angidlali la yabona ngikuthiwa lokhuluma wakhuluma ufuna uqonye ngendlela ukhuluma uqonye hayi yini manje masengikhuluma nabantu besifazane abasifazana wena sofa ngindaba zoqonye bamba lipistile yini ikhuzo angidlala lokusile angidlala abantu besifazane babulawa mihla namalanga amadoda afana nani ngiyaqonda angihlela musanukuhlela amadoda angidlala musanukuhlela liphelile mfethizwe amadoda efike ukuthathile isipoti ephile ukuphatha kahle abantu besifazane nijaha izinto engenamsebenzi yabona sikhanda izwe la amadoda agcwele emajele ufuna ukuthatha umthetho bewubeke ezandleni zabo phumani lonto madoda asilweni nempumelelo asilweni noqala amabhizinisi lezimali emgijima niyothenga ngazo amajiki nifuna ukukhangisa ukuthi umuntu mina ngiphuza utshwala obubizayo nani phuma kulonto mfowethu iyekeni lonto leyo lenyanga ezoqala ngiyantshela namadoda lenyanga mawuthi unentombi hamthenga intombi chocolate ubeke endlini hlala abantu umuntu wesifazane ayeke ukupheka kulenyanga umthele into ezimnandi amanyinyanyini ubeke ibhodo ukhombisa nje ukuthi umuntu wakho uyam-appreciate ukuthi umuntu wesifazane ayapheka awu kunani hayi madoda Kasengivala nemadoda bantu besifazane ngifisela nje ukuthi nibe nenyanga enhle niphathe kahle
nala nihamba khona nihlonipha umuntu wesifazane ke oyihloniphayo nogqoka nangendlela right yokuba umuntu wesifazane uyahlonipheka niba nesithunzi umbona niyeke abantu besifazane kancane kancane lento yokuthi uzehlisa isithunzi umuntu wesifazane angeke sikwazi ukunikhethela ukuthi umuntu wesifazane efana agqokeni kodwa indlela osuke ugqoke ngayo iyona esuke irepresenta wena njengomuntu wesifazane ukuthi umuntu onjani cela niphathe kahle nje enyangeni yenu kungabi khona isigameko esizosizwa sokuhamba ngomphefumulo womuntu wesifazane nesandla sendoda siyacela nje bafuthu ukuthi nibe right nibe mnandi amadoda nihlale phansi azoniphekela Siyabonga hayi kathona mawuzopheka Mozophela amantombazane vala ndaba ezitha. mina kanza kwethu siyathokoza ukuthi nibe nathi nje nithathe leli thuba nimoshe isikhathi senu amadatha enu ukuze nizoba nathi la so siyathokoza ukuthi ningakhathali ithini niphinde nangelinye ilanga isigungu sohlala nangeviki elizayo emabhizinisi asiyeza nasempangeni sisazoza icala labhuti labathethwa liyeza icala lamoyogathi liyeza siyacela ukuthi isilalele ningadikibali nani bantu besifazane niphathe kahle phela nesikole sisedlebe kuphululimi ekuthiwa imathole isiqanjwe ngobaba wenkosi umntwana aphinde angene naso babhala ukuthi abafana ingoma ngisho nangamaphilodi okufundisa Efike nobani ingoma isiningi bathi ke sebeze baba abafundi othisha ukuthi sebeze bamukela ukuthi labafundi bagida baphatha induku kuthiwa njalo ngolesini bagida baphatha induku base bethi kulungile ngolesini somnika ukuthi yenza njalo ayikazi bebikho into enjalo mangeyona amakhathi akukuthi njalo every Thursday funa kube induku bathi bazama ukuthi bebambe lezi insuku ukuthi bengenzi lutho bese kunalo lweni so bayafisa nabo ukuthi sifike basebenza isibonelo ngomfowethu sicelo umfo kaMdletshe lo ojwayele ukubonana nebutho lasempangeni TikTok ukuthi ngoba babona ukuthi lezi ingane obaba bazo uhamba nazo bazomcela naye bese becela nesigungu oh ngiyakhumbula lokho ngoba emtuba kunengane eshonile lezi zimbi zasesikoleni abafisi ke kwenzeke naselapha entambanana bathi bacela sokuqeda ngoba babona ukuthi thina abantu ababukela kuthina kuzoba lula ukubelalele masisifikile siyathokoza ngazi ukuthi ucabanga ukuthi siqedile sibonga ngokuphosa abafowethu phela abafowethu abafowethu akengibheka ibhodo lami njengopheka mabasafisa futhi ukuqhubeka abaphosa abafowethu bangaqhubeka abaphosa ikhasi lapha ku Facebook likhona abafethu ikhasi ku Facebook ngempela bagezisa nelakho msweli bagezisa celela isigungu cele nelakho bekufollow ikade ngibagcinile abantu futhi kade ngingababoni nampa nganza kwethu lapha kulokhuzana ku Facebook kunekhasi ngala ku Facebook elibhala ukuthi isigungu seyinsizwa ngicela abantu suka nonke la nganza kwethu nihambe niyolifollowa ngapha ku Facebook ngoba ila sikwazi ukushiya khona imlayezo ethize nezinto ezisuke izokwenzeka liyaphila i2K lethu ngiyaphila mando so ngiyacela nganza kwethu nisuke nonke njengamanje ngoba kuzovalwa ngala kulokhuzana ku TikTok ngicela ukuthi ngizothi ukuyeka noma u2 minutes ngapha noma u3 minutes noma 5 minutes ngapha ku Facebook nisuke nonke ngala ku TikTok nithi khahla ngala ku Facebook ngegunya nje lami ngizothi ukuma kancane ngifuna unibona nonke ngapha nisuka niza ngala angani uma siyavumelana yini ngalokho account ka yesigungu lapho ku Facebook mana nginivezeleke siqhubeke ngala Facebook sizovala ngala khuluma lokho ahlale phansi ukukhuluma ngiyasibare ngiyabonga futhi ithuba eninginika lona ukuthi ngiyitamzele nje la kubantu nali ke lelo khuzana ishize libhala ukuthi isigungu seyinsizwa ayabona ama followers akubonakala vele kahle ke la kodwa ngiyacela ngicela niphume nonke ngala ku TikTok osani ngala aliveli nje kuziza ngiyazama kanjani la bazobona bona beza kanjalo wena ongaboni bayabona bona ngiyachopha lento le wena ochophekayo bayabona bona yabo okay yeah okay ngicela nisuke ngala bafowethu bese mfowethu ungaqala uhamba sibambe ngoba sekuvuthiwe lino live ovuliwe ulive mfowethu uvuliwe ngala ku Facebook sukani ke nganza ukuthi sengiyavala ngala kulo kunjani ku TikTok ngabe senabantu abafowethu ziludi ngisaphuthuma sukani ngala ku TikTok ngiyawuvala manje TikTok cebisa bazosuka bonke laba abantu bo400 beze ngala kulokhunjana ku Facebook ngabe phela benza umtsizwa mabengenza njalo nasi isigungu man bafowethu nakho isigungu sezinsizwa yeah
nasi Cha vezela laba ka TikTok, aba TikTok phela esifuna benze nabo laba 38 bakhona khona bangasifolo abasuke ngala ngiyavala ke ngapha nganza kwethu ngiyavala ngapha inyuwe ngapha inami ubeke bayinyunga umntesho uthi usehamba ya bayanyuka ngala ku Facebook banyuka ku Facebook sukani ngapha phuma like ya phumani ngapha nganza kwethu ukulike kuphela ngithi follow like and follow yeah ya like ya banyuka ngala ku Facebook phumani nganza kwethu ngapha phumani Simba qizi. phumani ngapha ngale bakhipha mfowethu ya awubanyuka 50 manje yabo phuma sesikhona zonke leyo into engiyifunayo ke mina ngicela bathenge mfowethu phumani ngapha phumani ephume okay siyahamba phumani TikTok uzani ngapha bobanyuka uzani ngapha ku Facebook ufuna sibambe 500 ngapha ku Facebook like and follow ni follow from TikTok yabo bayabhala ngapha we no ngena ngapha man phumani banyuka phumani ngapha ya bayehla phumani ngapha ku TikTok phumani TikTok nize ngapha TikTok man TikTok thani TikTok sifuna bephuma kusukuze kusala uzero funa kusala uzero abeze la ukubona ku Facebook funa ubona bephela nga funa si-improve lento le funa si-improve lento le phumani ngapha sesikhona phumani ngapha phumani vala sophume phumani Facebook ungavala ngifuna ukubona ku-0-0 umuntu akaphume sifuna ukubona u00 ngapha ku TikTok bese ngapha ku Facebook about 340 beze la 330 manje yeah from TikTok mama ungena ku You can't Facebook answer from TikTok nayi account eschool ma ungena ngapha ku Facebook uthi from TikTok noma usasikhona from nanguthaba gumede mnguni sesikhona bale ukuthi sigungisensizwe ngeke sivale labantu about 124 phuma ngeke sivale TikTok phuma sifuna ukubona abantu behla buka ngapha kulokhuzana ku Facebook phumani yeah 100 bafuna nala ukubona phela phela sesikhona bafuna nala ukubona phela ngapha nawe belela kikas ayangizale ndaba nela mikas manje uzani ngapha nonke uzani batshela ukuthi abe bayahlibele yabo from TikTok from now I understand yeah from phumani ngapha ku TikTok bayehla ku TikTok buka 295 man musana ugoloza yini phumani sophuma kanjani mswele usaza nje nali yanyuka impela sele 8.6 yes man fika ngala ku Facebook uyafollow ukulala shouted abafowethu bayaphuma abehla banganyuka behle abehle Facebook ku TikTok baphuma total nayi account yeah baphuma nayi nali igama lika Facebook isigungusensizwa isigungusensizwa phumani nganza kwethu ngapha phela kuloko silinde ngapha khona masifuna ukuyiqala ngala ku Facebook phumani ngapha ku TikTok awuyinda bafowethu ninyuwe ngapha ku TikTok ya yehlani mawufika ku Facebook wena mlando nenkanda lo mlando nayi account sesingale xaba mfowethu siyabonga xaba uyinkosi msweni lalani bafowethu ngapha ugezana inkonzana nasi isigungusensizwa bafowethu abantu abangenela bayancipha ngapha kulokhuzana ku TikTok abehle impela abenze ngathi ozana ngala bafowethu kulokhuzana ku Facebook ku live wa Facebook Facebook mawufika lapha ku Facebook uyafika uyalike uyafollow ipage man yazi ukuze bonke labantu asivale TikTok yasuvala bazongena la khona abantu abasobe bengena ungavala ukuze beze ukuthi laba abahleli lapha labaphumela bafuna ukuza ngapha abahleli khona umuntu ongenayo nje manje ubona uswele uqokusize ba kwini inkabe yami uqokusize ba kwini utshela abantu la ukuthi aba Facebook phela ukuthi nje umuntu athi like athi follow kuphela madingi ngena lapha kulekhuzana yami kwi account yami ya TikTok umlondo sizwe msweli madingi sesikhona sikhona manje umsweli nongalo wesigungu ku TikTok oh phumani ngapha bafethu yazi nibambezela abantu abangala ngithunywe umnyawe emsilawe ala yeshe nali igama lepage nali igama lepage ungathi usabantu abanga ngoba khona abantu abangena manje okufuna bebuza ukuthi uthabayi ukuthi abayi ngapha ku Facebook benciphe lapha futhi ngisho ngathi use likeile wa follower noma engahlala la kunankingi khona ethi ngithunywe umsweli uthi ngibizwe umsweli ngibizwe umsweli ya right wena ubizwe umsweli ongala ku Facebook phumani ngapha ku TikTok nganza kwena ya gezani buwa yabo mehlo gezani yabo mehlo bathi sesifikile gezani but
Antu bala lokho ethi cela insizwe Bani lokho ecela insizwa? Bona labo mafosana Bani ecela insizwa? Bani ecela insizwa? Ngasibamba lesi. Wena uyayisa kanti lamadika kanti nangithi wena ngithi userious ngifuna usikhulume ngebusiness lapha wena. Wena uzodlala la. Bani ecela bayehla msole yabona bayehla ngapha ku TikTok bayehla TikTok ngapha ku Facebook Umdala uphistile omunye wethu esibesingenayo namhlanje. Senzambingelele. Uphi pistil? Ade ngibone icomment lapho ngaphansi. Awusoka phela leso. Bafethu ngane nenze i2K lethu. Bafethu ngane nenze show ukuthi manifika ngapha ku Facebook uyafollowa ipage. Uyafollowa ipage ukuze ubone yonke into ezokwenzakala nento eyenzakalayo ngesigungu. Thuthana abathanda indaba longincenga ngapha ku TikTok. Yilo ngincenga. nayi account Wena cebisa uyawuvala mina lokhu uzama TikTok. Abantu abalaleli mfethu abantu. Bani futhi. Kanye uvala uTikTok hey. Abaphume baye ngale. Sweli. Yes man. Mawuvala TikTok. Sibalu uyabakhulumela wona labantu abaphume beze ngala. bazobuya bonke labantu beze ngapha Sweli. Yeah. Understand ukuthi khona umuntu oqala ukungena ku live njengamanje okade engekho sikhuluma. Okufuneka uze ukuthi uthakayini. Okay ngizobaqala phansi ke sibari ke bonke laba bala ngithi mina abaphume kuze sibona abashaka. Baphume. Yabo lo 204 la. Funa ngabe ungala lo 204. Bagolozeleni ngapha. Lokhi. Njengamanje ngoba ukhuluma khona umuntu omusha othiwa joining live. Funazi Ubani komusha ngifuna ukubona ukuthi ubani komusha. Ubani omusha la ofika manje. Awunjabo bathi sindayo kumnandi la. Umsala ngaveli ngapha. Uzoshaya iditshi. usuvelile ngapha msweli akuvalwe le Ayivalo le. vala lakhe zana Nami ngisho njalo. Bonke labantu Mina bebuya bengifuna lento izotha ifuna induku. Induku yani. vala ngakhe zana TikTok. bonke labantu bazobuya ngapha ke bazobona vala la Yeah, vala TikTok shala phezulu, shala phezulu. Sindawo. Balamanga, vala ubonke ngeke ngapha Vala lapha vala. Vala. Umakoti wesalima. Makoti. ufana umsebenzi. Vala phela kezana. Awubalo othi pheka mfazi. Hawu uyaganga ngcukumane. vala la Hawu awuzinanga ubhuti omdala bafowethu. Ubani? Usicelo Dludlu ubhuti omdala wakithi. Ubhuti omdala siyabonga isupport. Umfoka mshubo. Anginayo intombi Ikhethe umzala Inkosi, anginayo intombi. Wakithi impela hayi ukuthi sibonga Uzohlawula ufana. ngavala. Hayi ukuthi ucebisa wasegoli no wakithi impela ekitchen endlini kwethu. Umsweli ngiyazi khona ngepokoza lakho la kudliwa hayi kahleni bafana. Phumanga. Vala kezana, vala TikTok. Yeah. beze Facebook Vala TikTok. Sohlala abantu ba Facebook hlala vala TikTok. Yeah. Nakho ya. Mpi. Zikhala ngapha ke manje. New stage again, 60 stage 16 last week basic stage 13. Yeah, siyazeqika. Ubumnandi ke nabo ke labo khona. Sibona la abantu bethu abaphumi ngale ukuthi bazokwenza njani abazobuya nga khipha lapho bagezisa. So bagezisa. Ziyakhala manje. Obheka basenvaleleni ku TikTok. Bayanyuka. Basenvaleleni ku TikTok. ngitshenile ngathi mina bazonyuka Siyakhala manje. Siyakhala. Iditcha. Sibarani phana indwangu. Haya bohla manje zami. yabo banyuka manje nayo ngibuyela isimanje. base be 20 manje abo 120 banyuka Ucithi bafana amafollow nokanda namhlanje yona. Ku Facebook ngiyabuya bachathi ngiyabuya. Sodla mzansi. Ngifuna ukudla. Awukhona umbesa uphathe lapho bafana la. Umswela yi. banyuka ngempela Uputa maputa utu. Bafana bafuna phela. Awubalisa nisona ukuthi uqoba bafana kubi kunzima. Nyama yashisa. Ayi ngisho ukuqoba ungcono ngihle futhi. Oh, ungakhuluma message. No, bengizothi nawo ukuqoba ngempela. Bafowethu, sicela ukuthi lapho ku Facebook ni follow i-page. Sizoshaya iditho manje. Sizoshaya iditho. Sibani ngawuthatha umlenze.
Ngithi ngabikho umuntu mfowethu lana bengenzela ugogo. Hayi. Awusane phakathi lapho embe lizobeka nawo futhi nelozwa. Ya, awunabona ukuthi thumana umsolo futhi ungavala ukusiza ngibambisa kodwa. Like and follow we page Facebook. Ila esifaka khona ama post esikhulu. Ila sifaka khona inkinga zesikhulu. Ayisibeletho lesikhathi. Ngasikhipana. Esivale la. Awusunosilo ukudla simnandi. Athi siyitike nathi. Ngo live. Awukhona nawe ndodana. Wempana wasembo. Ubalo ngibizwa ngomlondi. Yabanyuka ngabuzambanyu. Ushereni phela lo. Uyashereka no live ku Facebook. Yes, uyashare. Abawushare ngani pho ukuze kungena abantu abayimillion la? Sipilo kunje mzala. Isipunu usi. Yashisa nsari. hayi umsizwa nje usuzobona njalo noma ngisho ungekho. Athi embo yenjalo. Uzobona siqoshamisile la. Hamba noqo. Hawu. Ele embo le. Mina ngithanda la abantu bami la Facebook. Aningfollow edlale. Aningfollow up la Facebook la kwaya. I-page lami libhala ukuthi nongalo weschool. Awuphezana. Aningfollow up Facebook nami. Facebook nasixoxa indaba Facebook. Libhala ukuthi nongalo weschool. Awubhale la nongalo weschool. Bhala. Nongalo weschool. Nongalo weschool. Angizwa vele. Ya nongalo weschool Facebook. Ufuna ukufica ama followings athe. Batshele. Hey, aningisangibizi. Uphuta unandanga abantu urama. Yebo. Khatha mazamba. Ungafaka khona ukashaka. Acho. Khona uthe usale wezimzamba le. Khathi nizokwazi ukubona Abantu baleni live. Baleni live. Ungawuthanda zami.